leso sikhathi. So ke ngabhala incwadi ke ngayibhala incwadi esho ukuthi no sengiyaphuma esikoleni sengiyaphuma ku world system njengoba bazalwane ubaba kade echaza kuma video a previous ukuthi yini world system. So ke ngase ngimbuza ke njengosisi ukuthi hawo bekunjani esikoleni hambe kanjani wangitshela ukuthi yena usephumile eGibhithe. I was like eGibhithe uphumile singithi mina kuphi manje eGibhithe wathi angisafundi ngafunda ku grade 11 hayi noNkulunkulu wagcina ekhulumela kimi qobo lwami ngoba ngangithi ngifuna ukuqeda umatric wangitshela nje ukuthi nje lo matric othi uzoqeda nje angeke nje usurvive, you won't survive. Ngezwe impela emoyeni wami Welcome once again kwikota to media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ngiphinde ngibingelele abangcwele bonke kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngithi nje kinina nonke ngiyabonga ukuthi nichoose le channel. Ngiyabonga nje futhi kubantu abakhomentayo, abalikeayo, abasherayo wonke lama messages lawa. Kuma new subscribers namgelekile nani nje nifike nje nibe sekhaya. Lana ke sikhuluma nje umuntu noNkulunkulu akukho kunye ungadideki mawufika nje kule channel ngeke uzuthola okunye uzothola nje ukuthi nje kukhulunywa ngomuntu noNkulunkulu kuphela. Namhlanje ke angedwa nginama guest okudala ebuzwa ngabantu ukuthi sifuna ukuthi abe khona eze azosichazela wona ngempela futhi asefikile. Dala ngiyazi abantu belokhu bebuza ukuthi kanti bayofika nini baphi. Ngineyingane zikaBaba uSibiya, Baba uVusumuzi Sibiya nwabonile ama video akhe most abantu bawabonile abanye basawabuka namanje. Ukhulumile kakhulu ngeworld system. Kuningi nje akuchazile lapho sesingabuyela kuma video konke sobheka. And then kwase kuba nequestion ke ukuthi izingane zakhe wazikhulisa kanjani. Kuyovela ke nje konke nginabo today bakhona bazochaza konke. Uthe ubaba uSibiya yithi kungezi mina kuyothiwa ngiyayikhulumela izingane azivele zize zona nje zizochaza zona futhi ngiyajabula ukuthi naye akekho ngoba ubezolokhu uma ngabe seyikhuluma ezigwajisa la eduzane ukuthi hey ngakukhuluma lokho zona ke nje zokhipha nje konke nje futhi ubaba akekho eduze. So ngithi angini welcome ngiyabonga ukuthi nifikile usisi Noxolo nosisithandeka. Amen. Yes. Ngiyabonga woSibiya bobabili. Cha. Oh, okay. uNoxolo Thabede. Oh, okay, uganele kwaThabede. Cha. uNoxolo wakaThabede Sibongo. Ingane enkosini ingane kaBaba uSibiya enkosini. Oh, yes. Okay angitholanga kahle. Mina ngithi uyingane kaBaba uSibiya like impela nje enkosini. Ngimele ingane zakhe spiritual ezasenkosini. Bese kuba ingane yakhe yasenyameni. Oh wena ingane yakhe ke biological. Oh okay. Hayi ya sengiyayithola ke namanje. All right, okay Noxolo Thabede. Yes. Siqale akinqale nje nibabingelele emakhaya nje. Siyabingelela abazalwane emakhaya egameni lika Jesu. Siyabingelela kubaba uShabangu siyabonga ukuthi sibe khona la e-studio. Yebo. Siyabonga i-warm welcome esitholile ekhaya egameni lika Jesu. Amen. Sibiya. Imina uthandeka abanye bangazi ngoNosipho ngothandeka wakaSibiya. Ingane kaBaba uSibiya yokuqala. Indodakazi yakhe yokuqala. Biologically na spiritually ingane kaBaba uSibiya. Wow, okay. Amen. Ngibonga nje ukuthi unikwazile ukuthi ufike uhamba nosisi Noxolo. Yes. Yebo. Na ukubingelele sisi Noxolo. Ngiyabingelela nami abalaleli bonke ngibingelele ubaba uShabangu. Yebo. Njengoba bese beshilo ngoNoxolo ngakaThabede Sibongo ngiyingane kaBaba uSibiya enkosini. Yes. Amen. Oh hayi kwamaphumulo nonke futhi nobabili. Mina ngingowase Glencoe ngaseDandi. Ngazalelwe eGlencoe yebo. All right. Amen. Ngicela ukuqala ngakuwena. Then nihlangana like kanjani no Baba uSibiya? Oh amen. Ubaba uSibiya ngahlangana naye
bengithi ngizoyiqala iqaleni kodwa ukuhlangana kwami nobaba uSibiya ngase ngisindisiwe sengikholwa kodwa ke ngingakagxile ekukholweni ngilakazelela uNkulunkulu so la ngangikhonza khona umama wakhona okwakuyena esiphenduki okwakuyena esaphenduka eShumayela wayesethi asikhulekele ukuthi sithole umfundisi ngoba siyamdinga umfundisi ngoba yena wayomvangeli so nangempela sakhuleka ukuthi uNkulunkulu sicela umfundisi ozokwazi ukuthi asondle umfundisi ophethe iqiniso then uNkulunkulu ngeindlela zakhe iphakeme wayesesihlanganisa nobaba uSibiya so ilapho engaqala khona ukuhlangana nobaba uSibiya wafika ubaba uSibiya eGlenco wayesase Washbank so thina sise Glenco then wayeseyafika kubaba uSibiya ezosibona waqala wabonana naye umama lo then wayesefika esezosibona siyibandla uma efika ke yaqala lapho ke indaba yethu ukuthi ke abomfundisi umfundisi wami okay hayi sabuyele eqaleni la okumele siqale khona yebo angiqali siqala kuphi eqaleni ngokuthi ningobani qale ngobani ngosithandeka nje siqale nje like from lay ubani Thandeka for someone okay sesitholile ukuthi ingane kaBaba uSibiya but ubani Thandeka ezithandeka yena ke nje uThandeka njengoba sekushowe ngokwenyama ukuthi ngingwakaSibiya indodakazi yokuqala kaBaba uSibiya ngikhulele ekhaya insindiso ekhaya kubazali yafika ngimncane kakhulu yaqala kubaba uNkulunkulu wamsiza ukuthi kube yena osindiswayo wamukela uJesu then isiwelela na kwifamily nje yonke yasekhaya kaSibiya including ugogwami baba omncane wami antwami kanjalo so ke ngakhulela I think I was about 5 years at that time kufika insindiso because at first babekade besonta kunesonto babesonta kulona so ke kwafika insindiso ke ngimncane kangako so ke ngakhulela ekhaya nje ngazi ukuthi siyakholwa sisindisiwe up until nami ngamukela uJesu mhlambe I was about 11 years old ngangina 11 ngaleso sikhathi ngangaka understand ke kodwa kahle ukuthi lesi sinqumo ngisithathayo nje ngangaka understand kahle so ke ngamamukela ke uJesu at a very young stage nami ngaleyo minyaka angazi wasale sesiqhubeka nje nofakazi bonke sesaqhubeka okay baba so ke ngaleso sikhathi ke ngakhula ke ngazi nje ukuthi ekhaya siyakholwa sindisiwe ngikhumbula ke sisabancane sasifundiswa nje ukukholwa sifundiswa imiyalo kaNkulunkulu sifundiswa ukuthandaza sifundiswa ukuzila ukudla saqala nje ukuzila ukudla sibancane sometimes uyithola usukhohlwe nokuthi ufastile uyithola mhlawumbe usudla ama fruits usukhohlwe ukuthi konje umuntu uyifasting but nje sikhuliswa ngayo lento yensindiso kodwa ngaleso sikhathi ke sasisa ku world system uNkulunkulu engakambuli lutho ngendaba ye world system sasisenza nje konke okwenziwa emhlabeni kodwa sesindisiwe kwaphonywa ke sisabancane kwaphunywa nje emadlozini so nje ngakhula vele indaba yamadlozi umuntu angayazi cause vele into engikhule ingenziwe ekhaya so ke sakhula ke ngakhula ke mina as a firstborn ngangisengedwa ngaleso sikhathi cause ekhaya siba u8 ingane kaMama noBaba uSibiya siba u8 as a firstborn ngangisengedwa ngaleso sikhathi then ke kwaze kwaba isikhathi ke umuntu eseqala ke ukuba yi-teenager kwaqala izinto umuntu akafundiswe zona ekhaya ukuphila ngobungcwele ukuhlonipheka ukusaba uNkulunkulu zaqala nje zaya ngokuya zincunceka umuntu waqala nje waphuma endleleni ngaqala ukuba ingane angazi noma ngizothi uphunyuka bemphethe ngcono ngisho njalo ngaba nje uphunyuka bemphethe singasho kanjalo baba kodwa nje kwakho khona nje ube uphunyuka bemphethe ukuthi kusathwe kuyaqoqwa ekhaya hayi kuphinde kuphumelela liceleni into eyenzeka ke mhlambe ngenze nje izibonelo ezipractically kusene stage umuntu esekuya e-school because at first ngangigcinile imfundiso yasekhaya babe siyala ke khathi nabazali baba wejwayele ukusiyala athi nje even singamantombazane sabancane athi even nishelwa mangabe nje umfana uyasondelwa nishelana imtshela amademon leyo nto ayekho umuntu owazuthanda emncane kangaka so ke babe sihlalisa phansi nje uma nobaba basitshele siyingane even umzala bami babe khona besihlalise phansi so ke nje sakhula silazile uqiniso sifakaza nje ngoJesu ngaleso sikhathi ngisase primary nokuqala high school so ke ngakhula nje kungazi nje ukusaba uNkulunkulu
kanjalo but into yonakala ke sengifika kwi teenage stage kwaqala nje kancane kwalahleka izinto umuntu afundiswe zona ekhaya khasa sifundiswe ukuthi umuntu wesifazane ugqoka nje ngokuhlonipheka but mina ngaqala ngafuna ukugqokela izinto zami mabekhuze ekhaya ukuthi hayibo lokho umzalwane akagqoki ngilalele mhlambe leso sikhashana esincane ngabe 2 weeks and then ngibuyele kuleyo nto okuthi umzalwane akayigqoki njengekete ezincane umzalwane uyagqoka hlonipheka afihla umzimba umuntu oyintombazane so ke ngaqala nje ngaba nalokho ngalaleli kahle kwakhula kwaba umusic ongakholwa ngoba izwi likaNkuluNkulu lisitshelile ukuthi asiphendulane ngamahubo akomoya siphendulane ngamahubo akomoya lapha encwadini yabaseKolose so ke mina ngalalela umculo ngakholwa ngawuthanda nje ngagxila kumculo ngakholwa noma yipi inhlobo eyilalela kodwa kakhulu ngangikhonzela ukuthi uR&B so ke bakhuzeka abazali ukuthi hayibo lo mculo wakho namademoni usukulalela kube yikho ukuthi ngiyalalela ngizibe mabesakhuzile ngiphinde ngiwile ngibuyelele kuwo and babekudina ngaleso sikhathi nothi kakhulu ngoba ngangazi ukuthi bakhuluma iqiniso babe ngangidini kakhulu babe ngangidini kodwa nje kwakuba nakho lokho ukuthi inkosi yami la ekhaya ku street so ngane attitude ethi ke umuntu uzokhuleka mase university ngoba la ekhaya ku street singisikhule nje ku street vele ekhaya ubunge nje isinom kanjani beku street so ke kwaba yilokho ke Yesu umculo ngakholwa then ngikhumbula ngeomunye unyaka mhlambe ngangina 14 ngaya okokuqala ekhaya kwangavumelekile wangahambi vele amaphathi but mangivakashile ngivakashele ihlobo noma umndeni omunye bona abangakakholwa kube ukuthi umuntu uyahamba ephathini mayibona abanye beye emaphathini ngayo okokuqala ke ephathini ngaqala indaba zamaphathi kodwa mangifika khona engaxakeke kwasho ukuthi into engayijwayele le ngikhumbula nje ngiqala ufika ephathini ngikuthiwe ngikhumbulayo umuntu ephathini oqala ngiyakhumbula ngangincike nje ngendonga because ngangibuka nje ukuthi benzani labantu babe dance becula bephuzile usho ukuthi ayijwayelekile lempilo ngiyayiqala mina lento enzwala ngathi nasekhanda vazamsekile so ke ngaba khona ngangihlezi ngilangazela yabona uphile ekhaya strict uyaba nento okulangazelela ukuthi ngiyafisa nami kwezinto engenziwe ekhaya noma ngiyafisa experience izinto experience abanye abantu abasha so ke mase ngithola opportunity ngathi ngizama ukuyisebenzisa opportunity ayikwasho ukuthi yes kwasho ukuthi akusinto yami le then bese kuba ke futhi influence yasesikoleni sasifundisiwe ukuthi uma umntwana kaNkuluNkulu uba nabangani abakholwayo unfortunately I couldn't find abangani abakholwayo esikoleni esazalwa nabo yabona lento ukuthi singane zabazalwane sizalelwe emakhaya abazalwane kodwa masifika lapha nje esikoleni akubonakala nje yaphela yonke leyo nto nalaba nje siphuma nabe emakhaya abazalwane siphelela noma nje ikanjani sase sisho ke masesikoleni ke sinabangani mami sithi mangathiwa kuphathwa amakhamera kunama camera abazali bethu bayasibuka bangaba disappointed because wawungasi siphila impilo ezu2 ngikhulumela mina wawungathi impilo ezu2 mawusesikhaya uyazama kuba ilengane yasekhaya ekholwayo ehloniphayo enkonzweni and stuff mawusesesikoleni nje ukhuluma noma yini ulalela noma yini ucula noma yini wenza noma yini so ke nami ke kwakwenzeka kanjalo ke empilweni yami ngisayi teenager kwaze kwaba even umuntu waqala nongena esonweni somjolo wangena kodwa ke kancane ngoba sasingakagxili because noma wenza izinto wawazi ukuthi this is wrong uNkulunkulu akakufuni lokho and ngikhule ngine decision since umuntu befundisiwe ekhaya ngakhula nje ngento decision ne decision ethi ngifuna ukuthi ngizigcine I don't want to lose my virginity umuntu engakafika emshadweni noma uJesu engakabuyi so ngakhula ngina leyo mentality ukuthi ivirginity is something very special to keep as umuntu wesifazane as umntwana kaNkulunkulu so ke umuntu wangena nasemjolweni but with that mentality and ngokusizwa inkosi leyo decision yagcineka kwaze kwafika la uJesu khona umuntu emsiza ngeqiniso so ke I was living those two lives ngiphila impilo ezuthunga leyo ndlela leyo ekhaya uzama ukuba yilento efuneka ekhaya esikoleni uba leyo nto ngaba nabangani abangakholwa kwaba yileso simo nje so ke ekhaya babona ukuthi sekuyaphumeka esandleni because even ama results ngoba umuntu oyisabel system as I said eqaleni even ama results esikoleni aqala nje a drop because umuntu esikoleni wayemuntu nje owenza nje kahle ngokujwayelekile nokuthi ukuthi sasihlanipheka kakhulu kodwa nje kwakufundeka nje kahle so ke kodwa qala kama results a drop ke because of ngicabanga ukuthi lama demon ku adolescent stage
umuntu waqala ngathi uyaceza ke endleleni kwaze kwaba ke isikhathi and enhlizweni yami ngingedwa ngakunento ethi ngiyazi ukuthi angikulungela ukubuya kaJesu because izimpilo yami ngiyayibona ukuthi ayikho clean inkanuko zenyama imculo yenkanuko zenyama ukungalaleli ngendlela abazali naleyo attitude nje nezono zokungalaleli ukuthukuthela makuthiwa yenzike imisebenzi yasekhaya ukuthukuthela ucasuka lezo zono nje zobutheenager nezono zobungane so ke ngangazi ukuthi impilo yami ayikulungelanga ukubuya kaJesu ngangazi ukuthi uJesu mangathi uyabuya ubuntu akekho ready umuntu ayekho prepared ngikhumbula kunomunye umngane wami wayezalwa naye ekhaya lisindisiwe sasihlala naye ngaleso sikhathi so esikoleni ekhaya wasuka ekhaya kubo uanti wami ngaleso sikhathi waye uthisha efundisa imaths nescience esikoleni so ke wayezele ukuthi uzo improve ama studies wakhe kwimaths nescience ngokuthi uanti amsize here and there so ke umndeni wami kasibiye ekhaya nabazali bakhe babazana si close kakhulu so ke weza kwazohlala ekhaya I remember ke ngaleso sikhathi ke sifanele naye sasiphelela impilo efanayo nje ukuthi ekhaya sinje esikoleni sinje sizama ukuba lento yasekhaya mase sisekhaya so ke waba nephupho ke ngelinye ilanga waphupha kwenzeke irapture wabona mina naye sisala ekhaya wabona wonke umuntu ehamba uma wami ubaba wami uanti wami bonke sasihlala nabekhaya bekholwa vele bayakholwa vele so wabona bona behamba wabona thina sisala kwi-rapture and lelo phupho lahlala enhlizweni wami kwababhlungu nje emoyeni wami ngoba vele ngangazi ukuthi ngangihlezi nginalokho ukuthi uJesu mayengabuya manje ngiyabona ukuthi impilo yami ayikho ready ayikulungela ukubuya kaJesu so ke into eyenzeka ke ngaqhubeka ngazama ukuthi ngilungise impilo yami nje ekholweni ngiseke world system senze nje yonke into yenze world system so ke ngazama ukuyilungisa impilo yami ukuthi ake ngibe ku right standing noNkulunkulu okay kwasho ukuthi ke ngizama nje ngamandla ami imizamo yami yapheleleze nje ngathi ngiyazama kwangayenzeka ngathi ngiyazama kwangenzeka kwaze kwaba ke into yazi yangisiza kwaku 2010 uNkulunkulu embula indaba yokuthi iworld system icorrupted ingcolile singabantwana bakaNkulunkulu asiphume kuyo iqale ukwambuleka 2010 yes kwaku 2010 kubaba yebo wayese pulpit nje eShumayela wayesasebenza ngaleso sikhathi so ke esebenza waqala umsebenzi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ekubekile enhlizweni yakhe ukuthi kumele enze umsebenzi wakhe so ke ngaleso sikhathi ke wayeselungiselela vele wayesazi uzophuma emsebenzini wayesenza ama preparations ukuthi uyaphuma emsebenzini uqala umsebenzi kaNkulunkulu so ke wayeselithengile ihholo yes ihholo laseWashburn leli enenzele kulo ama recording la oqala yes ngaleso sikhathi la kwakuseyilakhe manje kakuselone lakhe so ke ngo 2010 ke esepulpit nje baba eShumayela kuyinormal Sunday yamfikela ke lo myalezo lo ukuthi si corrupted kumele silungele ukubuya kaJesu kumele siphume ku world system kwakuyinto naye angayipreparanga wayibona isiyehla esepulpit phambili so ke sonke nje samangala ukuthi ekhuluma nje ukuthi ikole zi corrupted lento efundwe ekoleni ekasathani ingcolile it's corrupted it's of the devil so ke leso sikhathi wena wenza ugrade bani ngaleso sikhathi mina ngenza ugrade 11 okay yes ngise high school ngenza ugrade 11 so ke wayikhuluma ke le ndaba sonke nje saba amazed kodwa futhi siza ukuthi lento ayikhulumekayo umoya kaNkulunkulu ayikhulumayo iqiniso but ngaba nento ethi ke nje enhlizweni yami ngaba nento ethi hayi ngizobona mhlawumbe mase ngiqeda umatric ngiyayizwa ukuthi iqiniso into ekhulunywayo kodwa ngangakabi willing ukuyiphila ngaleso sikhathi yes so ke uNkulunkulu waqhubeka ke ekhuluma kakhulu into eyigcizelelwa ukuthi iscripture esasigxile kwakugxilwe kuso kakhulu lokho ukuthi uma umuntu efuna ukuzemva kwami Mark chapter 8 verse 34 uma umuntu efuna ukuzemva kwami makazidele abuthabathi isiphambano sakhe semihla ngemihla angilandele oh yes lahlala nje kakhulu lelozwi kimi yahlabeka impilo yami vele ngoba ngishilo ukuthi ngangazi ukuthi angikho ready ukubuya kaJesu so ke mayikhuluma uNkulunkulu impilo yami ithinteka yeah ngikhumbula ngelinye ilanga one of the prophets ababekhona ebandleni wayeshumayela
eshumayela ngendaba ukuthi kunethixeka labana empilweni zethu manje ulabani uyasilandela so ke okusymbolize lento ethi uma kusenezinto ekasathana empilweni zethu usathane une access empilweni zethu yaphinde iqhulokho iqhubeka nje ihlabeka inhliziyo yami ukuthi I know ukuthi angikho ready for ukubuya kaJesu so ke ngelinye ilanga uNkulunkulu eqhubeka ke ekhuluma nje kanjalo ngokuthi kumele sizidele ngoba lento eyomuntu othandayo indaba yokuzidela uthi uJesu uma umuntu ethanda so ke eyomuntu othi mina ngiyathanda ukuze emva kwaJesu ngiyathanda ukuba umlandeli kaJesu so ke kwafika isikhathi ke ngelinye ilanga baba wakhuluma nami ke benomama bahlala nje namphansi ukuthi na uNkulunkulu ekhuluma uthi ngalento uNkulunkulu akayikhulumayo ukuthi kumele siphume ku world system ngaleso sikhathi ke nawe eseqeda nje ukuphuma emsebenzini yes uma waye kuma business ngaleso sikhathi enza ama business athile nathile so ke uma ngabe ke ebiza wahlala namphansi waxoxa uthi na uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi kumele siphume ku world system ngathi mina hayi cabanga ukuthi ngiqeda matric ngizobona mhlambe after that hayi saxoxa ke nje wafunda scripture uJoshua chapter 24 verse 15 leli lithi khethana namhlanje ukuthi imuphi uNkulunkulu enyakumkhonza wayesethi mina nomndeni wami somkhonza uNkulunkulu so ke wakhuluma nje leso scripture nje kwakuyi meeting nje ivulelekile kuyimina ezingane endala nabazali so ke ephinda sinteka futhi inhliziyo yami ngoba lithi lesi scripture masiqhubeka uthi nizokhonza uNkulunkulu bama-amora babakhonza noma nizokhonza uNkulunkulu balelizwe uNkulunkulu akanisa kulona bathi khethani namhlanje so ke kwabekeka lento ethi no umuntu akumele alokhethalalisa uNkulunkulu ekhuluma ngoba lisho njalo izwi kaNkulunkulu kumaHebheru lithi manilizwa izwi lakhe namhlanje ningayenzi likhuni inhliziyo zenu so kwathi mangilizwa ke izwi kaNkulunkulu la ihlaba ke inhliziyo yami then ngase ngathatha i-decision ngingedwa ukuthi no ngiyafuna ukumlalela uNkulunkulu ngiyafuna ukuba clean ngiyafuna ukuba at peace noNkulunkulu ngahamba ngayi kamereni lami ngaleso sikhathi ngo2010 bazokhumbula sasifunda nabo ngo2020 kwakade kuyi-strike abothisha babe strikeile ngalezo nyanga kwakuthiwa nje esikoleni sizobuyela mangabe sekubuyelwa sobona ukuthi kubuyelwa nesolalela neindaba so bekune strike sasihlela emakhaya ngaleso sikhathi so ke ngabhala incwadi ke ngayibhala incwadi esho ukuthi no sengiyaphuma esikoleni sengiyaphuma ku world system njengoba bazalwana ubaba kade echaza kuma video a previous ukuthi yini world system so ke ngathatha i-decision uyibhala uyisesikoleni yes ngibhala kanjalo ukuthi uphuma ku world system or wayibhala nje ngenye indlela ngabhala nje ukuthi incwadi yaku principal yaku class teacher iyawana kusikole sonke sami ngase ngibhala igama lesikole sami ngasho ngathi sengiyaphuma kulesi esikoleni sengiyofunda imfundo yasezulwini ngibe umfundi kaJesu ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ngibe isisebenzi sasembusweni kaNkulunkulu full time okay so ke ngayithatha ke incwadi ngayibhala ubaba wasiwangithayiphela yona ngase ngayihambisa ke esikoleni ngangagqoka nje uniforms aseyivuleke ikole mhlawumbe kwaku second day sekuvulelekile kuleso strike because sasikwi strike esingesikoleni so ke ngase ngayibhala ngayihambisa cishe kwaku second day zikubuyeliwe esikoleni ngafika eklasini uclass teacher wayengakafiki uclass teacher wami nganikeza ngakhuluma neclass lonke baqala bangibuza imibuzo ukuthi hayibo uyeka isikole cause nami lento engangenza into engakaze ngize ngizwe ukuthi khona umuntu oyeka isikole ngenxa kaJesu kwaqala nje nami ngangiqala lento engiyenzayo kodwa futhi ngangizwa injabulo ngokuthatha isinqumo lesengangisithatha so ke ngayihambisa ke incwadi eklasini ke bangibuza a lot of questions ukuthi hayibo noSipho kanje hayi kwasho ukuthi ke mina hayi ngidecide ukuthi impela ngiyaphuma so ke waqhamuka ke no class teacher ngisakhuluma nabo classmates bami ngamnikeza incwadi uthisha wami wayemuslim ngaleso sikhathi noma ngithi uyimuslim noma wayemuslim but wangibuza ukuthi ngizophila kanjani sizophila kanjani maseka izikole nani ngase ngithi mina ngicabanga ukuthi ngaphendula ngezwi elithi ulungileyo wami uphila ngokukholwa nokuthi uNkulunkulu the Lord shall provide washo nje lamazwi ahlala nje enhlizweni yami esengivaleliswa wathi may the Lord your God be with you yes so ke baba neconcern ukuthi hayibo isiyashintsha impilo yakho ngabatshela ukuthi no lempilo nje bengiyiphila eningazi ngiyiyo ngiqala nje impilo entsha njengoba lishizwe kaNkulunkulu kuCorinthians ukuthi uma umuntu ekuKristu uyisidalwe esisha konke okudala kuyadlula beka sekuvela ukusha so ke ngabatshela nje ukuthi lempilo niyazi ngiyona
umculo esulalelayo inkulumo esikhulumayo sikhuluma inkanuko zenyama imjolo ngoba ayikho into okukhulunywa ngayo kakhulu esikoleni njengemijolo inkanuko yona into ehamba phambili nje kukhulunywa kakhulu ngezinto nje ezinkanuko zenyama so ngabatshela ukuthi no lempilo nje bengiphila because kwakwenzeka na sometimes kube nalento yokungahlonipho thisha ngikhulekela nje ngikhumbula nje kwakuno teacher wami we-maths wayesifundisa i-maths manje sasibuye singamuzwa kahle sasithi ugogo ke sisina lento yokudelela yengane kuba se high school sithi nje hey ugogo sinalokho kudelela ngoba esinye isona esenzakala ezikoleni ukudelela uthisha uNkulunkulu into akangayifuni so ke sasimbiza ngogogo she was an Indian ayigqokela ngendlela yakhe ke sibuye sibe nalokho kudelela uthi ugogo ke namhlanje ugqoka amakhethini sibe nalokho kudelela nje uNkulunkulu akangafuni ezinye zezona lezi uNkulunkulu akasikhuza kuzo so ke ngabatshela ukuthi hayi no lempilo le ebengiphila nje angiqala impilo entsha then ngashiya incwadi kanjalo esikoleni kwakungabo August ngaleso sikhathi if I'm not mistaken kwakusekuphele nje kaAugust so ke ngabhala incwadi ngashiya kanjalo ngabatshela ukuthi hayi no sengiqala impilo entsha ngoba mfundi kaJesu ngoba isebenzise inkosi ngisebenzise ngisembusweni kaNkulunkulu full time ngiyaphuma embusweni alelizwe right then ke ngiyakhumbula after taking that decision there is when ke yonke into eyisono yaphuma empilweni yami ngakhuleka esonweni ngakhuleka emjokulweni ngakhuleka umculelo ongakholwa yonke nje into eyisono ngakhuleka after taking that decision yokuphuma world system so ke ukusindiswa kwami nokudela konke kwahambisana ngaphuma into enizezo ku world system ngaphuma esonweni konke nje uNkulunkulu wangikhulula ngaso leso sikhathi ushiya okwa grade 11 yes nga grade 11 awumenzanga angimenzanga grade 12 ngaphuma nje phakathi no grade 11 alright and mina ngiyambonga uNkulunkulu usikwaba kanjalo because ukube ngawuqeda ugrade 12 ngangizoba nento ethi awusingithale ngeuniversity bese ngiyabona lento uNkulunkulu ayishoyo mase ngisevisithi awuthi ngisuku kusebenza kancane bese ngiyamlalela uNkulunkulu ngoba sikhona leso sono sokuthakalisa uNkulunkulu ambiza umuntu athi omunye ayi no ngisamncane athi omunye ngisafuna ukuganwa athi omunye izingane zami isancane ngisafuna ukukhulisa izingane zami uNkulunkulu agcina umuntu angamlaleli kuze kufike usuku lokufa umuntu engamlalela uNkulunkulu so mina ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwenzeka kanjalo ukuthi kube nje ukuthi mangilizwa ngiyamlalela uNkulunkulu right there because uprocrastination ukuthalalisa kwenza ukuthi simdelele ukusidelay ukusebenza kaNkulunkulu icebo lakhe yes baba kunjalo okay sele ukubamba la singakayi kude kakhulu ngifuna ukuthi sinoxola azizwe ngathi ungaphandle ayezwakala la ugcine khona okay baba okay kwena sisinoxola yebo ubani sisinoxola unoxolo wakathabede yes uzalelwa eDande Glenco wakhulela khona ngikhuleke nje ekhaya elokishini esithembile yebo so ngikhuliswa umama nogogo ubaba washona ngangimncane cishe was 9 years old washona ubaba wami waskisi so ngakhula ke ekhaya ngikhula nje nogogo nomama nezingane zomamkhulu omamncane khulela nje kuleyo mpilo nje yaselokishini ewild so sisontela ke eMaromeni ekhaya futhi ngilithanda kakhulu isonto lami ngiyiqhenya futhi ngalo laseMaromeni ngingayiboni nje into engangihlukanisa nesonto lami so kwenzeka ke ngangikhula ngingane ke ngangimthanda uNkulunkulu ngiseMaromeni ngangimthanda kakhulu uNkulunkulu ngiyimisele futhi esontweni ingane nje imisele kakhulu ngesonto ngiyakhumbula nje ngisho ugogo wami wayesathi hey cha kufanele bake bakuswele nje nawe esontweni ngangijabula kakhulu nje makumele ngiyesontweni ingane ezulayo ngakwazi ukuhlala ekhaya ngingane ekhulekile nje ekhaya awukho umthetho street so nje ngizulele lokishini nginabangani ngidansa imidanso engakholwa ngalendlela ukuthi sasiyiteam sidansa sibiza ngama-Star Girls singenela ama-competitions and sasiwina ke futhi saqala nje esikoleni makunama concert sijoyine sidanse yaya ngokuya ke into yethu yakhula ngalendlela ukuthi sathola ngisho i-trophy yokudansa ngaleso sikhathi ngisemncane nangomzimba so i-dance yakhona beyibizwana sasidansa ikwaito okay yes sasidansa ikwaito so saduma nje ngomajayivane nje
uyipantsula lentombazane not really ngangiyona ipatsula kodwa nje sasidume Yeah. nje singumajayivane nje bakwaziwa nje esikoleni makuzoba nama concerts saqala i-primary Okay. ukuthi siyadansa so ngileyo ngane ngangithanda nje ukuphatha siphethe ezintweni eziningi yes ezenziwayo nje ngithanda nje ukuyikhipha busy ingane nje ithanda ukuyikhipha busy ngihambe sogida indlama kuningi nje engangithanda ukukwenza so kanjalo ngangithanda nje ukuthi ngikhiphe busy ngase nje ingane ethanda abafana ngoba ngathi noma sengikhula sengifika kwi teenage stage into kakhulu eyangihlupha mangifika kuleso stage ukuthi ngingalaleli ngabe sengiqala nje ukuthi ngabe ngisalalela ngiphendule sengicomputer ngithi hayi thume mina like sengingane nje egolozayo ecomplaina ngalendlela ukuthi ugogo wayengithanda kakhulu kodwa ayi wayesephoxeka kakhulu ngami so nalokho kwakungiphatha kabi ukuthi senginjena ngoba ngangithanda ngaphakathi kimi ukukhula ngingane enhle ehloniphayo izoba isibonele esihle kimi kwakukhona lokho kodwa ukungakholwa kuyithole nawe usuphendula ngibuye ngiyoxolisa ngiphinde ngenze the same thing so kwaze kwafika isikhathi ke la khona kwashunyayelwa ngangingathandi kahle inkonzo zabantu abasindisiwe kodwa nje kwenzeka kwaba nomngani wami owasindiswa umesindiswa ngangijwayeleke kuba nenhlanhla ukujwayela nabangani abaphuma emakhaya asindisiwe ori umngani osindisiwe and abanye babo bake bezama ukusindiswa thola ukuthi usezositshela usesindisiwe ini ayabuye futhi umbone nje sezenzela into zakhe yes so nami ke futhi mayikhuluma indaba okukholwa ngiyibone ngathi ngiyakholwa futhi ngiright emaromeni so kwenzeka ke ngelinye ilanga wangi-invite esontweni umngani wami ngahamba ngoba kwasekuqala sengena nezinto ezimjolo umjolo nje ngangisho kahle ngithi ngize ngijola ngifuna ukujola ngakhola nje ngileyo ngane njethi ngifuna ukujola kuningi ngangikubuka phambi kwami elokishini kwangenza ngathatha leyo decision ukuthi abafana bayadlalana and ngangikusho lokho so kwahamba ngoba esontweni ngathi nje sengingasaye esontweni ngase ngiqala ke ukuthi ngihlezi kunabangani ngase ke ngiyajola ngaqala ngajola kodwa ekujoleni kwami ngangekho serious futhi ngangafunji ukuthi kube serious is because kwakuyi pressure ukuthi kuyajola noma abangani bethi hayi imqome muhle nani then bese uyenza nje ngaleso sizathu leso so kodwa ke nami futhi ngomusa kaNkuluNkulu nganginale decision aseyishilo sesithande ukuthi ngangithi nje ubuntombi bami ngifuna ukugcina ngoba ngayithathela even i-decision yokuthi ngifuna ukuhamba lento eyintombi yamatshitshi so ngacela ekhaya yes baqale bangathi abathandi ngoba manje banokubona ingane ihamba ukuhlolwa ibuye futhi sezidumile uthi ayisewona amatshitshi so bangabanqaba so ngaqhubeka ngacela ngaseke bangivumela ngahamba lezo zinto ngoba ngangitshe ukuthi ngaleso sikhathi yona into ezongigcina nezongithusa ukuthi ngempela ngingalisenzi lesisono sokuthi ngilale nomfana ngashadile so ngajoyina kanjalo ke kwaze uNkulunkulu wafika la khona engenzela umusa ngomngani wami nje othile wathi mayifikile washiya ukuthi ekhaya kuba kuzoba nenkonzo samphikisa sathi nje unamanga akho inkonzo ezoba khona wasethi uqinisile wahamba samlandela sithi nje sifuna ukumkhipha amanga so masimlandela sifike ekhaya kubo hawu nangempela sihlale ayisibone ngekho umuntu sithi sesifuna ukuphuma hayi angene umunye umama ephethe iBhayibheli hawu sase sabona ukuthi uqinisile hayi sase sisukuma ke sesithi sifuna ukuhamba ngoba sesiyibonile lento ebesithi unamanga ukuthi unamanga so sathi mase sisukuma kwaselo mama siyasibuza ukuthi awungase ngifika mina nasenihamba kwathi kuzoqala inkonzo nina nasenihamba sase siyasho ukuthi hayi cha besingazike enkonzweni wase yasicela lo mama uthi awusengicela nisale senihlala nilalele inkonzo bese ngiyahamba ke hayi sabika amazaba sigqoka amabhluwe ngoba ngaleso sikhathi nje ngangisagqoka konke hayi ke so sagcine ke sivuma ukuhlala enkonzweni sahlala kwakhonzwa ngifuqa mama that day nje angizwanga lutho kwaba ukuthi nje ngisesontweni yabo nje mangakholwa unaka nje into engasile uhleke mabethandaza yonke leyo nto leyo so wasicela futhi lo mama uthi nakusasa ngicela nibuye ingane zami nibuye nize enkonzweni hayi sathi akunankinga mama sobuya nangempela sathembeka saphelezelana sihleka umbonile emfundisi sethi lokho kudlala so sabuya ke kodwa futhi cishe kwaze kwabaka uthusa buya then okwesithathu mase sesibuya ayi kwashintsha yonke imidlalo bese siyidlala thina bese siyela nje ukuyodlala usathane nje siphuphuzekise sesiphathe enkonzweni sividorize ukuhlekisayo thothi kuyathandazwa so ngalelo langa ayi
kanti uNkulunkulu unohlelo washumayela lo mama washumayela kwangazi ukuthi ngingedwa bonke engangihamba nabo ngavele ngabakhohlwa ngayibona mina washumayela lo mama ekhuluma ngokuthi izinsuku ziyeza njengoba uNkulunkulu eniphithuba enithanda eshumayela nizwizwi lakhe kofika isikhathi la khona nobe senilifuna ningasalitholi ithizwe intombi ezinhle nezinsizwe ezinhle zobe sezizula zilifuna zingasalitholi so uNkulunkulu mayekuphithuba kuhle ukuthi washumayela nje kakhulu lo mama and lento ayishumayela iyangihlaba kakhulu ngayibona ngedwa ukuthi angifuni ukuthi ngithi sengifuna ukuthi ngikholwe ngizwa amazwi kaNkulunkulu ngasawezwa ayingalelo la ngathatha idecision yokuthi ngisindiswe ngamukela uJesu abe inkosi nomsindisi so ngayithatha lo decision kodwa ngenxa yokuthanda isonto lami ngoba ngangazi ukuthi abasindisi badume kanjani kodwa ngaba nento ethi angeke ngize ngiwayeke amadlozi futhi ngeke ngize ngiliyeke isonto lami ukusindiswa khona ngiyasindiswa impela hayi nangempela ngasindiswa saqhubeka ke sezenkonzweni ngifuqa mama ngemva kwalokho kwase kuba serious ukuza kwami enkonzweni ngase ngilalela uma kushunyayelwa impilo yami nje lokho isizakala so lo mama lo wabona ukuthi hayi ngempela sesisindisiwe siyamlangazelela uNkulunkulu ngoba ngiyakhumbula nje sasizwa kuthiwa uma ususindisiwe uyahamba uyokhuleka entabeni nithandaze uyakhuleka usho yonke into uNkulunkulu so sayizwa leyo nto leyo sase si decide nesikade sinabe sasihamba nabo sonke ke sasindiswa ke cishe sasila ko 4 sasindiswa masindiswa sase sithatha isinqumo sokuthi sifuna ukuya entabeni siyothandaza sezwa bethe kuvuka ngo5 hayi nangempela sadudana ngalokho ukuthi nje sivukeni ekseni kwakusebusika futhi kubanda sagqoka amajazi sahamba sayintabeni singamantombazane sodwa andisibancane ngoba mangisindizwa ngasindizwa kuneminyaka u15 so ngangina 15 ngizokwenza u16 kwaku 2010 ngisindiswa yes it was 2010 so sahamba ke sayintabeni masifika entabeni sathandaza entabeni sathandaza amandla kaMoya Ngcwele ehla phezulu kwethu sathandaza ngalendlela ukuthi omunye wethu wathola ideliverance wahlanza singa understand siqhubeka sithandaza uNkulunkulu wasigcwalisa ngamandla sathi mase sigcwaliswe ngalamandla siwezwa lamandla kaNkulunkulu sa decide ukuthi njengoba sehla manje sambe nisemakhaya sifike emakhaya senza imisebenzi asemakhaya then bese siyahlangana siyahamba siyoshumayela asazi ukuthi thiwani mawuyoshumayela sezwe nje khona lamandla nje sasiweza 15 years yes konje and then decide ukuyoshumayela asazi nokuthi kushunyayelwa kuthiweni iBhayibheli le ivulwa kanjani sathi nje soyoshumayela nangempela masifike emakhaya umuntu unale joy nje khona le joy ekhona usebenza nje ujahele leli awe sihleli uthi sizohlangana hayi nangempela sikushaya u1 sihlangane sithandaze komunye wawo labe ngangihamba nabo sathandaza sijoyineke ingane zasestradini sithandaza ayemva kwalokho siphume singenele imisi sishumayele namanje angeke ngitshethi sasithini sasivula nje lelo vesi silibonayo sishumayele kwazi wafika la khona even nasekhaya ngase ngifike ngachaza ukuthi sengisindisiwe sengamukela uJesu sengiyakholwa ngifuqa mama ngeke ngaphoxeka ngoba baba nje ukuthi uyaphapha usemncane wenzani basho nje zonke izinto ezinegative akusiso isinqumo esabajabulisa kanti mina ngangi expect ukuthi bazojabula ngoba ngaze ngasho ukuthi ngiyaxolisa konke okubi engikwenzile sengizoshintsha ngatsho ukuthi bazojabula hayi cha bangajabula so yaqala ke impilo yami yashintsha sengifunda iBhayibheli lalilodwa ekhaya lihlala nje phansi kombhede ugogo nje wayehamba nalo ngalelo langa so ngalivusa ke leli iBhayibheli phansi kombhede ngalifunda mangilifunda ngizoba umnandi bokufunda iBhayibheli sengathi nje ngalo ngilifundile kwamnandi ukufunda iBhayibheli so samshisela uNkulunkulu samshisela kanjalo kwazi kwafika la khona ke bese ngichaze khona ukuthi umama wathi asikhulekela ukuthi sithole umfundisi masithola umfundisi nangempela samthola umfundisi ubaba uSibiya sahlangana eWashbank noma ke usathane before esihlangane nobaba uSibiya kwaba nezimpi kakhulu ezaba khona ezisidiscourage nje ukuthi sikiye ukukholwa so ngomusa kwakhona ugogo esathi masindiswa umama womunye walabisa sihamba nabo owayesilandelela kakhulu ngoba nami ngathi sengisindisiwe ngase nginciphisa indaba yomgwaqo kwakhona ugogo kuthiwa ugogo uSibiya logogo lona ngase ngijwayele ukuye ekhaya lakhe mangifike ekhaya lakhe nakhona nje ngangizuba umnandi uthando ngoba mina nje ekukhuleni kwami uthando nje into nje ngangayazi
even nje ngangazi ukuthi umuntu uphila kubo futhi nje omakhelwane nje akamfuna omunye umuntu ngangakwazi ukuhlala emzini womuntu ngikhululeke kodwa mangifika kulomuzi uthando ubheka ukuthi awuhamba ungadlile konke lokho nje kwangishumeza kwangithinta ngayizwela ngisekhaya so sajwayelana kakhulu ngenalogogo wangihla nje ngalokho simbuza imibuzo ke ngoba sesisindisiwe phoma nje ngoba sesisindisiwe gogo lokhu nalokhu esisiza ke logogo ke lapha nalapha ukuthi senze njani so naye uNkulunkulu wangenela wasebenzisa yena kulezi izinto esasibhekene nazo ezazisenza nje siye kukholwa ngenxa yokudisappointeka abantu esibabona abaphambi kwethu so wasebenzisa yena ngoba nabazali basebethi nje asihlale phansi singabe nje siye ke nje indaba yokuya enkonzweni wasincengela logogo kanti sesizohlangana nobaba uSibiya wacela ukuthi ngoba sikhona umfundisi esekuthiwa sizomthola sicela ukuthi siyombona lo mfundisi then ke bese ke sizothathela lapho simbona unjani umfundisi singakwenza ke lokho enikusho bazali nangampela bavuma then ke sahamba ke sayiwashbang wasilanda ubaba uSibiya kuseduzane ke mhlambe it's about 15 minutes ukusuka eGlencoe eWashbang salinda ngesonto ukuthi umfundisi uyeza uzosilanda nangampela wafika basilanda sase sahamba sayinkonzweni mina ke nje ngicabanga ngiyimejinela ngangimejina nje ibandla elikhulu ugqoka amaqhoks kuswenkiwe ngoba nje ngangazi nje abasindisiwe yilokho hayi bagqoka kanjalo yes so nje ngalendlela ukuthi sakhathaze ukuthi sizogqokani safuna namaqhoks ukuze sizokwazi ukuthi sifithe hawu mase sithi siyafika eWashbang hawu yiwolo likhulu kodwa abazalwane nababaningi awu kwalokho nje kwamangaza nje akhona keyboard lesiyazi ukuthi yakhala nje abazalwane nje bayihlabelelela ayisangena masifika nje almost kwakumndeni nje cishe mhlawumbe kangafikile mhlawumbe kwakula ko 2030 abantu ababekhona kodwa ibona likhulu so sangena ke basamkela ngothando safica vele siqalile inkonzo hayi kwafika isikhathi ke bashumayela umfundisi hayi mayishumayela bayikhuluma ngokufa amaqondana nesono ukuthi masingabazalwane kumele sihambe sifile ukuthi singaba amakholwa aqulekile singaba amakholwa lele kodwa siba amakholwa afile ngoba uyikholwa efile akube sekuvuka ezinye izinto inyama ivuki ngoba ufile so nje wayichaza le ndaba yo awaso ngajabula emoyeni wami ngeza ukuthi yabona la ngisendaweni right ngizokwazi ukuthi ngimkhonze uNkulunkulu ngendlela okwa interpreteka ngayo ngakimi ngaleso sikhathi ngaba nento ethi ngokungena ezulwini ngigijima mangahlala la so kwaba isitembu sokuthi nje hayi cha impela kuyikho ngiyavuka nentshisekelo yami kumkhonza uNkulunkulu so sahlangana kanjalo ke nobaba uSibiya kanti ekuhlanganeni kwami nobaba uSibiya wayesasebenza nje bese shilo sesithandeka naye ke ngimfica lapho wayesayingane nje lezi abefundisi nje ejwayelekile ukuthi ingane zabefundisi azifuna ukholwa yawa right ekind ngimfica but ke mase sesinokuza hayi ngabonza ile ngane ngase ayisizakele kahle ngoba thina sashisekela wele ntshisekelo nje mawusanda ukholwa kancane kancane sasambe nisoshare umbona ukuthi uyabhoreka abuya iqokelele lezi icephe zakhe ngiyibuza inhliziyo yami yini ingane zabefundisi ngafuna ukholwa ngoba mina kube nginomzalo okholwa bengizojabula so kanti uNkulunkulu sezomsiza kanti uNkulunkulu sezosiza cishe safika amasonto elandelana kwaze kwaba ka2 then kwesonto lesithathu ke la uNkulunkulu nami ngangikhona ngomusa iqalo ngibuleka imessage lokuthi asiphume kwi-world system ingcolile konke lokho abesekuchazile nami ngangikhona lapho yehla and yathi mayehla ngakhohlwa yikho konke amaphupho enginawo everything ngahlabeka and endlela eshumayela ngayo umfundisi wayikhuluma iqiniso but waze wathi uzophuma phandle ayoshumezela abantu abasemgaqweni babe ngabafundi bakaJesu awazi like enhlizweni yami akwazi ukuthi kuyolandwa abantu phandle ngikhona nami ngifuna ukuba umfundi kaJesu ngilandele uJesu ngifunda imfundo kaJesu ngahlabeka ngakhohlwa nokuthi nginomndeni kuzothiwani after inkonzo ngaya kumfundisi ngathi mfundisi konke okushilo ubukushumayela ngikuzwile and ngizokwenza like nomfundisi naye wathuka ke wazothi sithatha ifasting sikhulekela abazali ukuze le ndaba mayifika kubo hayi sakhuleka ke sayangena kwi-fasting kodwa nginqama manje fasting nje yethu akubanga into eyaba serious ngoba nalabo abanye ngangihamba nabo basebesho njalo bethi bafuna bazoyenza lento so sangena kuleyo fasting angiyazi yaphelela emoyeni nje saqhubeka ke safunda nje esikoleni kwaze kwavulwa njengoba eshithi kwakuvaliwe mina ngangenza ugrade 10 ngaleso sikhathi 2010 so saqhubeka
Kwathi ngelinye ilanga befikile belethe home sale ngoba befika bezokwenza senza ama home sale. Bathi befikile thina njengama teenagers ngoba siyalingana nosisi wangoJune wangoJuly. So yes. So ngase ngimbuza ke njengosisi ukuthi hawo bekunjani esikoleni hambe kanjani wangitshela ukuthi yena usephumile eGibhithe. I was like eGibhithe uphumile. Yeah. Esingithi mina kuphi manje eGibhithe wathi angisafundi sengiphumile esikoleni. I was like how yabuya lento kimi yayikhona ukuthi nami angisafuni ngoba sengilizwe iqiniso lishunyayelo. Yes. Eyavuka kakhulu yabuya ukuthi akasafundi. Hayi okay ngaqhubeka kodwa nje ngaze ngakhala ngalolo langa ngathi ngeke nami ngifuna ukuthi ngibe umfundi kaJesu. Ngifuna ukuphuma eGibhithe. Yes. So hayi uNkulunkulu wenze izibukwayo ke lo mzalwane uthe wathi esekile esikoleni masifikile uNkulunkulu wakhula kakhulu spiritually. Asishumaze size sikhale. Hey wambonze uyakhula kakhulu enkosini even iBhayibheli hey ngaba buhlungu enhlizweni nami ngoba ngiyalangazelela ngiyafuna ukukhula and nasesikoleni ke kwaqala kwashintsha even indaba yabangani. Angisho ukuthi bangani siyangisanifuni but nje ukuyinqumela kwami ukusindiswa sengisho ukuthi sengisindisiwe sengiyakholwa. Yes. Mabe khuluma into ebhedayo ngisho ukuthi hayi uNkulunkulu akumthokozisi yazi lokho. uNkulunkulu akafuni ukuhleba nanemjolo umjolo uyisono ngaqala hey ngaya ngokuya ngibhora kubo baya ngokuya nje bobo nje sebeyabhoreka baya ngokuya benyomuka ngathola abanye futhi abangani kwamina ngizwela ukuthi yaza ngibelong la izinto abayikhulumayo nani ngagcine ngithola nje ukuyihambela nabantu engibonayo ukuthi hayi noma bona bengajoli kodwa nje khona lezi ingane nje ezithulelayo ezilungele ezidelelekile ezikoleni. So ngangicamena ukuthi ngihlale nabo. So nalapho futhi ngilalela umoya ongcwele. Ngiyazi ukuthi angidingeki la. So ngaseke ngifundisa nje umoya ongcwele beke enhlizweni nami ngibe ne target ukuthi yazi kusasa ngifuna ukuyoshumayeza leya group leya. Ngisuke nje ngihambe ngedwa. Kwesisikhathi kwakuba nzima khona ingane wawuyibona nje ukuthi ngiyiqala ngaphi ke lesi. Usabo thothi ngizokhulekela iviki lonke ngithi namhlanje ngizoya. Kodwa ngikulwele lokho hayi ngicine kwesisikhathi ngibingelele nje kahle nganibingelela igameni kaJesu awuzi mangali ingane uthi hayibo ngithi uJesu uyanithanda uJesu anifela ngishumayeze hayi zivele ziyibongele ke ingane even naseklasini amathuba engiwatholayo njena mina nje ngifaka uJesu. Ngabe bangumsindo ngisukele nje omunye engimazi ukuthi uhlanya leclass ngiyazi ukuthi mangidraw attention yakhe uzokwazi ukudonsa lonke iclass ngimshumayeza hayi aqaleke sekukhuluma ngoNkulunkulu hayi ngilifaka ivangeli lapho kwaba kanjalo. So kwaze kwafika la khona ke nami indaba yami nga introduce ekhaya ngoba impela uNkulunkulu wayelokho ekhuluma so ngikhale ngifisa ukuyenza lento ngagcina la nami khona ngabhala incwadi khona ngabhalela uma wami ngamtshela ukuthi esikoleni sengiyayeka uNkulunkulu asimthokozisi sengifuna ukuthi ngibe umfundi kaJesu ngikhonza uNkulunkulu ngokuphelele. Hayi ngangingazi ukuthi kuzoba nzima ngaleya ndlela. Ngangithatha nje kancane ngazoba kwenza ukuthi noma ngiyingane yini. Hayi wasangana uma wami wathi nje hayi ngiyeke nje iziyenzeke leyo nto ngitshela yona. Walwa ngayi nama ngifuna uqamba mangayi akubanga le ndlela ngicabanga ngayo ekseni mase kumele kuvuke esikoleni ngamtshela ngathi manje uba ngishilo ukuthi esikoleni angisayi angisezukuya ngoba yena ngangijwayele ngise iNkulunkulu eseyimbulile message ingakaphuma esikoleni bengilala naye uma wami nje umuntu friendly alright so ngangikhuluma naye yonke into ngimtshela nje ukuthi hasi isikole ngimtshela kodwa shuthi wayengayitsheli nje ukuthi into engizoyenza ngempela ngikhuluma nje naye hayi ezokale umuntu nje ayozwayo ngathi mase ngithi sengiyamtshela lento ngiyayenza hayi wabhoka ngolaka khumbula kahle ngalelo la ngafuna esikoleni wangishaya wangishaya ngase ngithi hayi umphefumulo wami uyaphuma lapho ngathi Jesu ngiyanikela umphefumulo wami izandleni zakho kwasho ukuthi isikhathi asikafiki hayi wangidedela wathi nje hey akho ngane engeziwe esikoleni so khona lapho ke ngingangayile kanti asile sonke nalabo abasasithe nabo siyasiyeka isikole so bahlangana nosisi womunye wabo ngoba lo munye wayenenhlanhla uma wakhe lokade ngimusho ugogo Sibiya bekunye nathi wayizwa na imessage ikhulunywa futhi wangaba nankinga umingane yakhe nayo ithi yayeka so mina nalomunye sasiba u2 lapho
bahlangana umama nosisi wakhe ngoba wayesesele nosisi wakhe omdala. Okay. Bahlangana bathi hayibona nazi izingane zesigila bahamba baya kubafundisi abasindisiwe bayobika lolu daba uthi nazi izingane and kwakubhala manje abafundisi. Abanye abafundisi abasindisiwe ngoba kwakubhalwa ngaleso sikhathi nje kwakubhalwa futhi ama-exam angaphosisi kwakubhalwa nje impela. So sikwaye kubafundisi abafundisi basihlalisa phansi. Basha abafundisi ukuthi hayi nina ingane ayikho lento eniyishoyo. Hambani buyelani esikoleni. Sibachazeleke abafundisi cha uNkulunkulu ukhulumile nizodlani nizokwenzani sikhothizwe lithezwe ningakhathazeki nizodlani nizophuzana. uNkulunkulu uyakwazi sikudingayo. Hey manisho njalo ke thani uNkulunkulu akehlisa imali manje. Hayi kwaba yimpi nje impela kodwa simile sinqumeni sokuthi nje cha asibuyeli esikoleni. Sifuna ukuba uba full time sibe ngabafundi bakaJesu sisebenzele uNkulunkulu. Hayi baze babiza umfundisi uSibiya ngoba kwakuseduzane babona ukuthi izingane ziyasehlula babiza umfundisi. Babembiza umfundisi wafika. Mayifika umfundisi bahlala naye eceleni bakhuluma. Wachaza kumfundisi ukuthi mina angiphoqe umuntu. Mina ubaba uSibiya. Mina ngiphoqe umuntu ayikho ingane engiphoqile. Mina ngishumayele ngakhuluma uNkulunkulu athi angikhulume. Bathi abefundisi ke ngoba ke wena okhulumile tshela lezi izingane ukuthi ayibuyele esikoleni. Washo ubaba uSibiya ukuthi mina ngikwazi ukutshela izingane ukuthi ayibuyele esikoleni. Ngimelane noNkulunkulu. So angikwazi ukwenza lokho kodwa ngiphoqe ngane. So mase ngiyitshela ukuthi ayibuyele esikoleni futhi koba ngathi mina oyiphoqile. So I decision yomuntu. Hayi ke abefundisi basibiza. Basitshela ukuthi sesihlale phansi njengabafundisi sakhuluma saphuma ne decision ethi buyelani esikoleni. Hayi ngimangala ukuthi hayibo. Hayi ke ayithulele kubaba uSibiya vele futhi ayikho into ayizoyisho bakaphoqe umuntu. Ayikhulumeleke lo munye kumama wakho ngena inkinga athi mina esikoleni angibuyeli. Lo munye ke wayenza umatric asuzobuyela. Bese nami ngiyasho ukuthi esikoleni angisafuni ngesikoleni kodwa ke ngoba nisho njalo ngiyabuyela esikoleni. Bathi ke bazohamba ke bosikhulumela nothisha sibhale ke lamapileli phephe ngalibhalanga. So ngabuyela ke esikoleni ngabhala kwabhalwa and then kwaze kwaba ama final exam ngawuphasa ugrade 10 wami ngaya ka grade 11. Ngithema ngifika ka grade 11 ngase nginento ethi at least angicimeze ngiqeda umatric ngoba vele sengizoqeda. Hey kwasho ukuthi the more nami ngifunda ngapha the more uNkulunkulu uyasebenza, the more uNkulunkulu uyaqhubeka uyakhuluma ngoba abazalwane wasebeqala bethatha ama decisions nje bedela konke. So ngakhulekela lokho ukuthi inkosi kwaba into engikhulekelayo ukuthi uNkulunkulu angisize mhlawumbe angenelele kuma wami avume kungase kuwumkhuleko kimi lo ngihlabeka kodwa ngilongikhuleka ukuthi inkosi ngisize kanjalo ngafunda ku grade 11 hayi noNkulunkulu wagcina ekhulumela kimi qobo lwami ngoba ngangithi ngifuna ukuqeda umatric wangitshela nje ukuthi nje lo matric othi uzoqeda nje angeke nje usurvive, you won't survive. Ngezwe impela emoyeni wami wakhuluma audible kimi ukuthi isikhathi esiphelile nalo matric othi ufuna ukuqeda ngeke usakhona kwakucindiswa nje izokuphelela. So kuthe kukanjalo ngase ke ngicina ke ngiyithatha ke decision after ama exams asibhalela uMarch savula. Emva kwalapho even ama results ami a drop ngalendlela ukuthi esikoleni ngase ngizwa ukuthi nje this is not my territory, yonke into yakhona ngalibona lelizwe ukuthi uma navuswa kanye noKristu ufunana okwaphezulu hayi okusemhlabeni. So nje mina ngase ngifuna nje okwaphezulu. So yonke into engiyenza lana ngiyabona ukuthi nje it's a waste of time kimina. Ngifuna okwaphezulu uNkulunkulu ngoba ngangifunda ngisho iBhayibheli mase kuwa ama free period ngithatha iBhayibheli lami ngiyalifunda. The more futhi ngilifunda uNkulunkulu uyakhuluma. So nje khona la khuluma khona ngaze ngakhala ngisesikoleni ngabona ukuthi yabona ngiyadecide ke manje and mangidecide angisabuyeli noma ngenzakalani ngifuna ukuthi ngibe umfundi kaJesu. Nangampela ngabuya ngamkhombisa umama results ma wayesekhuluma kwesithu lapho wayesekhuluma kwesithu eseyikhulumela ke nje lapho ekhuluma kwesithu wayekhuluma ngeperfect will kaNkulunkulu nepermissive ukuthi
Yesu ayikhuluma ngepermissive neperfect will ukuthi akusibona bonke abathi inkosi bayobona umbuso kaNkuluNkulu kodwa benza intando kaNkuluNkulu ukuthi abanye bose ngalolanga Nkosi asiprophethanga naso akhiphanga namadimoni athi anginazi so wakhuluma nangesanga ukuthi indlela eyumncingo baningi bayafuna bayahluleka so waseyaveza ukuthi le indlela eyumncingo baningi bayafuna kodwa bayahluleka waveza izinto ezibahlulayo ukuthandizwe everything so I was like cha angifisi ukuhluleka ngifisa ukushiya yonke into engenza ukuthi ngakwazi ukuqualify ungena ngesangelo umncingo so nangampela ke ngagcine ngimtshela uma ukuthi ngempela mangisakhona esikoleni ngiyayeka wayetshela ukuthi nalapho futhi ngiyadlala maye ngivuse ekseni ngaqhubeka lapho uthi nje cha esikoleni manje bangishutha angiyi ila khipha igama lokuthi ke uma ke uthi awufuni ke esikoleni ngicela nje ungithathele konke ngokwakho ungehambele so ngajabula ke lapho uthi ayisengizoya kahle kubazalwane ngathathe okungokwami ngahamba ngacela abazalwane bengilanda ngisho ukuthi khase ngixoshiwe kwakubhlungu although ngangikhala ngoba ugogo naye washo namagama uthamba juba bokucutha phambili kubhlungu ngikhala futhi uma hambe ngimthanda nginamaphupha amahle and ngifirstborn kwakukuningi kwangelula ukudela konke akubi lula ngathi kuhlukana inyama ngazinani kwakubhlungu ngikhala so kodwa ngathi uNkulunkulu ngiyakwethemba and i-decision engangiyithatha ngangithi noma ngingahlupheka ngathiwa ngiqoka ngisho isikete esisodwa ngihambe ngiyoshumayela ngiyazi ukuthi uyongifihla ngenkazimulo yakho so ngahamba kanjalo ke ngahlala nabazalwane so buyaqhubeka kubufakazi angazi noma ngiqhubeke nabo alright ayasibjoyine ngapha futhi sibe kuwena sesithandeka bo nawe ugcine khona lapho endabeni yokuthi uyashiya ke manje esikoleni right asiqhubeke lapho ke yebo hayi mase ngishiyile ke esikoleni into yokuqala nje engikhumbulayo ebalekile ukuthi ngathi mangishiya esikoleni ngazwa ijoy nepeace enkulu engakaze ngizwe before empilweni yami ngaba nje nepeace ngaba nejoy ukuthi this is the right decision le engithathile ngaba nento ethi nayo into uNkulunkulu akangibizela ukuthi ngenze so ngaba nokujabula nokuthula okukhulu kwaze kwafakaza nabazalwane ebebazi impilo yami before khumbula nje wazi umama Mlondi ayibo waze wakhazimula bo omnye umzalwane esasikhonza naye ke esasina esasilana emission ngaleso sikhathi so ke kwaba nejoy nje eyayibonakala eyiobvious ukuthi cha lento lesisinqome ngisithathile ngihappy ngaso because ngathola ukukhululeka ngake ngisasithi ke iGibhithe ngenxa ukuthi isikole iworld system iyamgqelaza umuntu so abantwana baka Israel babegqilazekile iGibhithe so ke sasibiza ukuthi nje umuntu mayesase esikoleni nje usaseGibhithe so ke sasithi nje ababesuke esasisuke sesikhululekile thina sesayi uNkulunkulu usesikhulile ezweni lokugqila eGibhithe ingakho ke lo mzalwane ekhotha leyo ndaba ngoba wawuyizwela inkululeko kwakusuka amajoka mawusukhululekile kweworld system so ke into eyenzeka ke empilweni yami ngabona uguquko empilweni yami engangikade ngilangazelele ngingalithola ngoba ngaphambilini bekade ngithi mangifunda iBhayibheli sasikhuthaza ukufunda iBhayibheli but mangilifunda iBhayibheli kube ngathi nje ngifundela inovel ngizwa nokuthi lithini ngilikhohlwe ingekho nje nentshiseko lokufunda ukuthandaza ngangithandaza nje into ephelayo njengoba phela into yasekhaya into ephelela nje emoyeni ukuzila ukudla makushiwe ekhaya ukuthi zila ukudla so ke impilo yami nje ikanjalo spiritual before but after sengidele konke sengiphumela kuworld system sengiphumela esikoleni ngathi mangifunda izwi kaNkuluNkulu ngaqala ukuzwa umoya kaNkuluNkulu ekhuluma nami ngezwi lakhe ngilizwe limbuleka ngizwe lihlala engqondweni yami ngizwe lihlala enhlizweni yami ngizwa lingenza ngithathe decision mase ngilifundile ngathi mangithandaza ngabona umehluko kwiprayer life yami kwaba nomehluko ngakwazi ukuthandaza ngamukela amandla kaMngcwele okuqala njengoba ngishilo ukuthi ngaleso sikhathi sasikade sihlala eWashbank emission isikole ngafunda kuso before ngangikade ngifunda iDandi so ke ngaqala ngezwe amandla kaNkuluNkulu ngikhumbula ngiqala ukuzwa amandla kaMngcwele ngangikade ngisekitchen kwasekuseni ngangisanda dela konke kusanda phuma esikoleni so ke enhlizweni yami ngizindlela nje ukuthi uNkulunkulu wazwangenzela umusa ngaze ngakhululeka ngoba kunento eyayenzeka ukuthi makudlala igospel music ekhaya kwakudlala igospel music khumbula kunaleli culo elalithi I am free from sin I'm free to dance and sing and praise your name liculwa ubaba Ron Conley so ke ngangithi mangicula lelo culo mangifika kule portion ethi I am free from sin ngibe nokuthula enhlizweni yami before
ngoba ngiyazi ukuthi angikho free from sin isono sayibambela impilo yami but after ke sengidele lonke sengikhulekile emandleni esono ngase ngikwazi ukuhlabela ngithi I am free from sin ngikhulile emandleni esono so ke ngizwe lijoy so ke ngathi mangizindla ke ngangiclean ekitchen ngalelo langa ngangishanela ngangiclean endlini ngaleso sikhathi ngangise kitchen ngishanela ngiphethe umshayelo ngesandla ngizindla ngibonga umusa kaNkuluNkulu ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wangikhulula esonweni wangikhulula ebubini wangikhulula ezweni wangikhiphe ezweni lobugqila ngoba izinto zakulelizwe ziyamgqalaza umuntu uba isigqila so ke ngase mangizindla kanjalo ngezwe amandla kaMoya Ingcwele empilweni yami ngangaka understand ukuthi amandla kaMoya Ingcwele because ngezwe ingembezi ngezwe ngathi ngathandaza kakhulu then ngashiya kanjalo ekitchen ngihamba ngayikamereni lami ngathandaza ngaguqa ngamadolo ngabonga uNkulunkulu ngadumisa ngezwe ingembezi so ke ngezwe amandla ebengakaze ngiwezwe before empilweni yami nga experience amandla kaMoya Ingcwele ngabona transformation since then ngaba nesibindi sokufakaza ngoJesu because kwakuba nento ethi Ozani bento abasha nizofakaza bona into ogqutshwa ngamadolo zani nizofakaza sime phambili hayi ngiyamthanda uJesu ngangisho njalo ngangafuni ukuthi ngisindisiwe ngoba ngangazi kahle ukuthi impilo yami ayikho right before so ke nganginento ethi angifuni uqamba mangakwazalwane ngangithi nje hayi ngiyamthanda uJesu ngisho nje lamazwi amala ngihlala phansi but sengisizakele ngase ngikwazi ukuthi ngase ngiba nesibindi ukuthi cha ungisindisiwe ngiyakholwa uJesu ngihlukene nesono ngiyangaba nesibindi benginganaso before saqala lapho ke senza ama open airs kwakwenziwa ama open airs ke sithi sesidele konke ke manje sesibhizinisi into kaNkuluNkulu kuphela kusekho kunye engangikwenza so ke okay ngiyabonga ukungikhumbuza sinoxola ukuthi ama teachings before indaba zama open airs sase siba nesikhathi ke sokuthi sifundiswe umuntu uyavuka ekseni wenza izinto zasendlini uyageza wenza izinto zasekhaya emva kwalokho kwakuba nama prayers nje mhlambe kwakuthandazwa mhlambe 3 times mhlambe kuseni semini ntambama na in between nje manginesidingo sokuthandaza anytime kwase kuba nama teachings ama Bible class la ke sasihlaliswa khona nje phansi sifundiswe nje izwi likaNkuluNkulu ngoba at first sasingabi naso isikhathi sa world system kwakuba nje mhlambe twice a week mhlambe kukhonza isonto Sunday sikhonza Sunday then mhlambe kube nama teachings once or twice but since sesiphumile ezweni ayisekho into yezwe sibhizi ngayo sonke isikhathi sethu sesinikele uNkulunkulu yebo so kwakuba nama teachings iki lento eshiwo uJesu ukuthi mase bephendukile nibabhabhadise nibafundisa ukugcina konke Matthew 28 nibafundisa ukugcina konke engeniale ngakho so isikhathi sethu sonke ke sasesifundiswa kaNkuluNkulu senziswa kama teachings usuku nosuku sabona lento okukhulunywa ngencwadi yezenzo chapter 2 verse 42 ukuthi mase bephendukile abazalwane babefunda usuku nosuku behlangana day by day sangabe senza into okukhonza once or twice a week sabe sesikhonza every day so ke ngakhule kumazini uNkulunkulu ngakhule relationship yami noNkulunkulu I started testifying I started ukuthi ngikhulume ngezwi likaNkulunkulu ngithi mangikhuluma ngizwe nami ukuthi into engikhuluma ine sense so I started growing spiritually kwaba nomehluko omkhulu empilweni yami then ke sasesiqala ke sisebenza siba active sisima sesifundile then lokho esikufundile siphume siyo practice mhlambe makade sifunde during the week mhlambe Saturdays sisenzele ukuthi sihambe nalabo babesuke besafunda ngaleso sikhathi nathi sesiphumile sahamba senza ama open airs saqala samemeza eTradini ama door to door ama home sale ama open airs ngikhumbula nje ngiqala ukumemezela ngoJesu saseStradini eTradini zako Glenco nginalo fika ukuthi umuntu uzoqala njani akhulume ngoJesu phakathi kwabantu abaningi kodwa ngathi mangiqala ngikhuluma sathi masihamba ke ethi mayihamba nathi ngoba oyemdala wayekhona kwakuyena ubaba sinabantu abashaka nje sibaningana so ke wathi umuntu nomuntu ahamba istrad sakhe ke so ke for the very first time nje ngiqala ukufakaza ngoJesu in public ngafakaza ngoJesu ngamemezela ukuthi uJesu uyasindisa uJesu uyathethelela izono abantu bephuma endlini zabo babeminyango balalele babe attentive nje balalele so ke sasi active ke nje spiritual ngenxa ukuthi isikhathi sonke sekwesika uNkulunkulu yonke impilo yethu nje si dedicated kuNkulunkulu ngaze ngathi enhlizweni yami emhlabeni asena option B sinoNkulunkulu nje yena yedwa ithemba lethu yena uJesu Kristu inkosi yethu sithemba yena so ke we stopped ke sayeka ke sayeka izinto zezwe saba devoted kanjalo nansi ke enye into engifisa ukuthi
ngisho ngingaze ngikhohle ngabe ngathi ukudela konke ukudela isikole kuphela. Okay. Akusisi isikole kuphela umuntu akaphuma kuso makhululeke kwe system. Yes. Iqala nje le ndaba cause before sifike kwi-education ukuthi even education kuNkulunkulu akasidingi kuyo kwaqala kwindaba yama celebrations, birthday celebration, Christmas celebration. Kwaqala kulezo zinto ngiyakhumbula nje esayixoxa uqala baba ngaba lento ethi yabona umuntu manje siqalile ubaba ngeke sisathola ama gifts ngama birthday yethu. So ke kwakunalokho nje ukuthi so ke saqala ke ngaye ku celebrate birthday ugcina wami celebrate birthday kwaku 2010. That was the last time ngigcina ucelebrate birthday ngoJune. Thenga ikhekhe le birthday, thengelwa ama gifts, uculelwa yonke leyo nto leyo. So ke kwakusikhathi sami ngangigcina nje ngalowo nyaka ukucelebrate. So ke saye ukucelebrate ama birthday ngo 2010 nje uDecember wakhona saye ukucelebrate uChristmas. Yangaba khona nje into ukuthi uChristmas mangaphosisi saphuma senza udoor to door. Sasishumayelela thina. Bethi abantu bedla thina sishumayelele sishumayela uJesu sihambe futhi singafisi nokudla kwakhona lokho Christmas ababesuke bekuphekile ngaleso sikhathi. Sasifike nje sidlulisa uJesu sihambe. Sishumayele etradini because sasinento yokuphambana nomoya wesikhathi. So ke mangikhuluma ngokudela konke, masikhuluma ngokudela konke asimaksidela izwe siphuma kwakwezwe asiphumi kuphela ukuthi education nje kuphela. Kodwa yonke nje into engeyezwe. Asikize nje ukuphazamisa Yes, kule party yama birthday like wenze njani nje mangabe wena uzalwa ngoJuly ne ngoJune mina ngoJune usisi wami uzalwa usisi unoxolo uzalwa ngoJuly. Okay. Ngedate yakho ngoJune wenze njani? Obviously I will celebrate birthday but yini oyenzayo? Kuba usuku nje ujwayelekile baba akukho ukuthi uma kuukuthi nje umuntu ubeplanning ngabe ukuthi uye edrobheni wenza igross uma ukuthi umuntu ube yenkonzweni uma ukuthi akenzi lutho mhlawumbe usuje ukuthi umuntu aphumule uyaphumula. So ke ayikho nje into ethi noma kuba kulokho nje ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ngigcinile sengize ngafika kulomnyaka. Yes mhlawumbe ezweni kodwa hayi ukuthi usuzolinde bonke abantu uzothi siyabonga uNkulunkulu sekuyi special day. No, it's a normal day for ukuhlanganisa lo mnyaka baba ngiyabonga ungigcine kuzokuba lesi sikhathi uqhubeke ulangazela ipurpose kaNkulunkulu. Ngibuziswa ukuthi kuba sengazathi shothi uyakhohlana ukuthi una how many years manje. Hayi lutho noyingqondo isukuyazi ukuthi hawu namhlanje ngihlanganisa iminyaka emingaka kuba lokho sawu ngiyabonga uNkulunkulu sihambe nami kwazi kwala nje obesho sisi ukubonga nje uNkulunkulu ngikhulile emthandazweni wedwa hayi ukuthi kuzothi emthandazweni bazalwane umzalwane namhlanje siyabonga uneminyaka ukuthi ayikho leyo nto kuyathuleka nje akekho ozothi happy birthday akekho ozothi sibonga uNkulunkulu noma ini cha ayikho nje into special na cancela futhi ne Christmas day. Yebo. Okay. Maku ngomhla ka 25 December uma ukuthi iqondane nokuthi siyafasta. Uma iqondane ukuthi besinenkonzo. Uma ukuthi nje ayikho mhlawumbe into special ekhona kuba ukuthi nje siyapheka futhi siba nento ethi hayi asivele nje sipheke simple ke. Nofikayo nje abone simela nomoya wesikhathi. Noma ngabe besingafuna ukupheka amasalad kodwa asizukwapheka ke ngalelo langa. Ngamabomu nje amakhulu sopheka nje very simple food mhlawumbe nje fish ne rice ukuze nje sidle nje as normal makuthi siyadla ngalelo langa. But acknowledge ukuthi uJesu yena wazalwa noma singazi ngayiphi date kodwa yena wazalwa. Yes sir. Ngaba sindiswanga ukuba uJesu akazalwanga. So nje siyambonga uNkulunkulu ukuthi wasilethela uJesu, siyazi ukuthi wazalwa ezalwa intombi uMaria, siyazi ukuthi wafa wavuka, ukuthi idate kwakuyiphi akushiwo ngeBhayibhelini ukuthi kwakuyiphi date uJesu ezalwa. Nokuthi enye into esikhuthazayo ukuthi even eBhayibhelini akukho la sithola khona nje abafundi sebebungaza uJesu ukuthi namhlanje Jesu uneminyaka emingaka. Happy birthday Jesus. Leyo nto. uJesu si appreciate usuku nosuku umsebenzi asenzela wona. Oh yes. All right. Kunjalo impela. So nje ngabo ngalezi insuku abasebenzi ba celebrate uChristmas kusuke nje kuyi normal day kuthina. Kanjalo nama Easter futhi. Ngama Easter kahle ikhalenda nje yonke izinto ezicelebrate kwicalendar zine pack and worship mhlambe ke sizoxoxa kokulandelayo uma uJesu sasigcinile ukuthi lezi zinto kahle umsuku ayazi usuka kephi. Yes ngoba siyakholwa ukuthi uJesu usazosigcina sisazoxoxa. So ke siyambonga ukuthi uJesu wafa esiphambanweni sawafa wafela izono zethu. Siyakwazi ukuthi kwenzeka siyakholwa futhi. But masiza kwi-Easter yenye into iphasika yenye into. Yebo so ke kunomehluko. Yebo so ke
asikho asicelebrate Easter uJesu yena iphasika lethu indaba yephasika okay so beyisixoxa asidlule kuleyo ngoba manje sisafakaza so ke simasdela konke ke sadela lo konke lokho even amaphilisi including amaphilisi nodokotela nganginento neattack ekhanda ngangijwayele ukuhlaselwa ikhanda thola ukuthi ngize ngiyabuya esikoleni ngenxa ukuthi ngaleli ngiphethwe ikhanda nje elinzima kwakwenzeka ngibe neattack ekhanda elinzima so ke thola ukuthi sengizophuza ngama disprin amaphilisi yini ngaleso sikhathi base umuntu asedele konke saphuma emaphilisini saphuma kodokotela uthi nje mawuhlaselwe ukugula noma yini ebhlungu ubiza igama lika Jesu ubeka isandla mawuza ukuthi kanjani ukubiza umzalwane ngicela ubeka isandla yazi kubhlungu ikhanda noma kubhlungu ini cela ungithandazela kuba yilokho nangampela mawuza ukuthi okay ikhanda mhlambe libhlungu usutha ufika uthandaze uyiphuzela amanzi nje adala uNkulunkulu aphiwe uyiphuzela amanzi kakhulu ngoba sometimes so nje kuyi dehydration esukudala ikhanda libhlungu uyiphuzela amanzi ulala uvuke lapho uNkulunkulu usebenzile umsebenzi so nje sithemba igazi lika Jesu masigula sithemba igazi lika Jesu sithemba igama lika Jesu sithemba imvimbo kaKristu malithi iBhayibheli ngemvimbo kaKristu siphilisiwe so ke kuphileni kwethu nje sithemba igazi lika Jesu okay yeah ngamazwi enu nje manithi isikole eGibhithe ake nithi nje ukuthi kancane sisukuthi qapho yeah or sayikhuluma kwelandelayo masishotha futhi hayi singachaza nabanje ikinkinga kodwa futhi besingasisa mhlambe sizokhuluma deep nako kulandelayo yeah imfundo yalelizwe okokuqala nje ezweni likaNkuluNkulu lithe iBhayibheli bese silikhosile lesi scripture sithi uthe uJesu abantu mase bephendukile babhajadiswa abenzwa abafundi bakaJesu right akukho ukuthi abenzwa abafundi besikole khona ukuthi benziwa abafundi bakaJesu so ke uma ngabe sibuka ke ukuthi abantu bayenziwa nabafundi bakaJesu kulesi sikhathi ibandla nje lanamhlanje into eyenzakala kulesikhathi namhlanje umuntu ufike ayetendeni noma kuphi amukela uJesu kuthupha kamsandlo semamukela uJesu kuthi makusuka lapho useyumzalwane nawe usenegama nje lithi usindisiwe kodwa akafundisiwe imiyalo kaKristu akafundisiwe izwa akanalo ulwazi lwezwi likaNkuluNkulu kangawa ukuthi mawuthi uyabheka iknowledge ebandleni kaNkuluNkulu iknowledge yezwi likaNkuluNkulu iyashoda kakhulu wake wathi ngaye ngafunda incwadi kaBamantswa ngaye ngelinye ilanga ubaba Elijah Mantswa ngaye ekhuluma into ethi abantu kakhulukazi thina ama-Africans ave singakuthandi ukufunda ukustudisha izwi likaNkuluNkulu sithanda kakhulu umsindo ukuthi nje sicule sidanse njengoba nje bandleni kaNkuluNkulu kudanswa makuthiwa content sonde sixoxe nabazalwane sithi abazalwane abasindisiwe sina singosindisiwe have sikhontrolwa ngathi remote makuthiwa kudanswa ingwazi ezweni naso uzosibona bandle sesidansa ingwazi makuthiwa sengeni ijivosho nabazalwane zoficesha ivosho makuthiwa sebenza uyithomoyi wonke umuntu umfico enza ithomoyi iphuma ithomoyi kuthiwa sekuyachwechwa wonke umuntu uma senze lezo zinto ke abazalwane mase kwenziwe lezo zinto sekuphelile kushunyelwa umfundisi 1 hour kubuyela emuva so ke lento ye teaching iyashoda isikhathi sokufunda izwi kaNkuluNkulu siyashoda ukuthi abantu benziwa abafundi mase bebile abafundi mase befundisiwe bese beba yisebenza embusweni kaNkuluNkulu so ke iyalekha leyo nto so ke uNkulunkulu into asimbulelayo nokuthi into eyenza lokho ingenxa ukuthi sibhizi nokwezwe bese lokhu kaNkuluNkulu kungabi nasesikhathi abantu babafundi besikole bese kuphela isikhathi sokuba abafundi bakaJesu isiningi waspenda ngapha amaningi maqhathanisa amaningi ingane yahlala edeskini kusukela ngabo 8 kuze kushaya u2 esikoleni kodwa makuze enkonzweni mafanele kwenziwe izifundiso zezwi likaNkuluNkulu kuba u1 hour abantu sebekhathele 2 hours angiphathi ku 3 hours bansuke sebezela umuntu esephuma 1 by 1 nesikhwama sakhe so ke asikwazi ukubamba kokubili mhlambe sizamile ukubamba kokubili ngaphambilini abafundi bakaJesu ngenxa ukuthi bagqilazekile ngapha izifundiso zabantu so ke uma ngabe sibambe izifundiso zabantu asikwazi ukubamba izifundiso kaJesu kanye so ke mina inhlizweni yami nje I was convicted ukuthi esikoleni I was doing science lapha ku science sifunda ama theories abantu theory of Mendel theory of Charles Darwin theory of evolution theory of Lamarck theory of Charles Darwin abo Newton so ke isikhathi sethu sispenda sifunda
ama-laws alabo bantu nengqondo yabo nemithetho yabo nokurizina kwabo ukuthi umhlaba kwenzeka kanjeni ukuze lokhu kube kanje kwenzeka kanje. Then lezo zinto zabantu zigqilaza ingqondo ithatha isikhathi sethu malithi iBhayibheli kumele sithande uNkosi uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, ingqondo, umphefumulo, amandla. So ke amandla ethu siwaspenda sifunda lezo zinto zabantu, isikhathi sethu sispende sifunda into zabantu, then bese sokufunda izinto kaNkulunkulu siyancipha isikhathi. So ke there is why ke sithi yiGibhithe, because umuntu usuke egqilazwe imiqondo yabantu, ngoba mangaya nje incwadi sifunda esikoleni ibhalwe ubani? Umuntu, ama-philosophers, philosopher ethile, uprofessor othile, scientist ethile, yabhalwa zabeka kuma-shelves bese ifundiswa abantu. So ke manje uma efunda isikole ufunda ingqondo yomuntu. Masifunda izwi likaNkulunkulu lithe iBhayibheli imbhalo yonke 2 Timothy chapter 3 verse 16 imbhalo yonke iphefumulo loNkulunkulu ilungelo ukuthi sifundise, isiqeqeshe, isiyale ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele umsebenzi emihle. Okay. Yebo baba, angazi bangiqhubeka kancane. Hayi okwamanje akusibambe khona la. Hallelujah. Uthekha no 8 and when we first born and wena washiya isikole, what about laba abanye? Laba abanye bengingathanda ukuthi ngikhulume ngabo, kodwa ke mhlambe ngingakhuluma kancanyana ngabo ukuthi lo olama mina wathi emncane ngesikhathi ngidela konke wayinangakena mhlawumbe wayena 6 or 7 yacishwe na 7 years wayenza o grade 2 ngaleso sikhathi naye wathatha isinqumo sokuthi udela konke. Since weza ukuthi uNkulunkulu akakufunda lokho then udela konke owayilandela lapho engakafundi ke vele ngaleso sikhathi sase u3 ngaleso sikhathi wayina 4 so ke vele wayina 4 years so ke wayengakafundi ke vele ngaleso sikhathi. So ke mhlambe sesingabuye sixoxe ngesinye isikhathi liyabanye kodwa ngaleso sikhathi ngabo 2010 bathatha decision ayilolana emva kwami ukuthi naye uzofunda imfundo kaJesu. And ngaleso sikhathi ke bakhona nabanye izinye ingane abazali bazo, ngoba ingane mayisancane umzali unayo right ukuthi athathe decision, kodwa mayisikhulile sikwazi ukuyicabangela ingane ithathe decision ngoba indaba yokukholwa uthe uJesu umuntu. So ke le ndaba nabazalwane nje emakhaya besalalele indaba inokuthi umuntu uyathandana ukulandela uJesu. Akufostwe umuntu akucindezelwa umuntu, ithi nje indaba uthi uJesu umuntu ethanda ukuze emva kwami. So ke indaba inokuthi umuntu uyathanda yini. So ngaleso sikhathi ngifisa usho nje lento kancane, bakhona nabanye abadela konke izingane. Enye nje ngikhumbula esakhona namanje isina 21 iyadela konke ifunda grade 1 nayo yathi mayizwa kukhulunywa phambili ngesikhathi nathi sezwe ngaso yona ina 6 years ina 6 years but yayisizwa and mayizwa yayibhala phansi ku diary ngehandwriting nje efani yobungane kuthi mayisizwile mayifike ekhaya umawa wayesebenza ngaleso sikhathi wayesebenza ka transport kodwa manje nawe usadela konke. So ke mayizwa ingane yathatha leso sinqumo yathi naye yathi nje ngizwile mina uNkulunkulu okhuluma ngisabuyeli. Wathi umawa hawu ngampela umawa wayivumela ngenxa ukuthi uyalizwa iqiniso futhi uyazi nawe uyazi ukuthi uNkulunkulu umbizela ukuthi egcine kwenzile even though ayikakwenza ngaleso sikhathi. So ke leyo ngane namhlanje kusukela lapha ibangisabuyela ayiphindanga yabuyela esikoleni. Iyakwazi ukufunda, uNkulunkulu ayifundisa even ukukhuluma isingisi. Kwa into eyenziwa at first kunomzalwane kwakugogo owayebafundisa abantwana abancane baqoqa bonke masekwenziwe nje iBhayibheli, masekwenziwe ukufunda kweBhayibheli bese baqoqa eceleni abafundiso A B C D A E I O ubhala enze ukuthi bakwazi ukufunda iBhayibheli. So ke bathola leyo basic but as isikhathi siqhubeka kwabo uNkulunkulu baqhubeke bafundisa ngendlela abafundisa ngayo. So uNkulunkulu ayikho into emehlulayo, mangabe nje umuntu emlalela ayikho into emahlulayo ukufundisa umuntu ukufunda ukubhala uNkulunkulu simbonile kwenza. Lo umntana kini yena washiya ku grade 2 today aphindanga ubuyela esikoleni. Indaba yakhe ayithe ukuhluka ngicela ungayikhulumi ke namhlanje useyikhulumela yena ithe ukuhluka ngicela ungayiphendula indaba yakhe uyekhuluma yena ngokugcinwa inkosi egameni lika Jesu. Okay. Amen. Akunankinga. So nobabili anisoli mhlamba kwenzeki ke kufike lento yokuthi eshe mhlambe kodwa kube ngaye university lakha kwenzeki nje mhlambe nami kube ngine degree manje ngabe nginomuzi wami into ezikanjalo nje angiqale ngakwenza eqaleni nje umuntu esaqala edela konke kwakungekho inhlobo kuyisola right kwakungekho nje kuyisola kunalokho umuntu ayibona iprogress spiritually uzwe confirmation ukuthi I'm doing the right thing, uNkulunkulu uyathokoza ngoba ngishilo nje ukuthi uJesu uma ethi
asifuna kwaphezulu asinako kwaphezulu kuyazenzakalela lesi sinqumo esasithatha sasenza silangazelele kakhulu kwaphezulu kunalokho izinto zasemhlabeni ngoba uNkulunkulu usezambulile zazi kwenza ubone ngempela ukuthi njoba sithi nje kuseGibhithe uNkulunkulu waze wangikhulula and ukugcwala ukukholwa kodwa ke kuqhubeka kwendlela ihamba siqhubeka sisidele konke yes endleleni yokudela konke maningi ama challenges ngoba njengami nje maqala nje unyaka zayihlezi khona izimpi ezithi buyele esikoleni athi mina ngoba ngangimile ekuthenini esikoleni angibuyeli so kwakunalawo mandla lawo so nesikhathi siqhubeka sihamba yakafika zake zafika lezo zimpi zifike zithi ish kube ngaqhubeka esikoleni mhlawumbe ngabe sekunje kodwa ke lokho ulwa nakho ngoba usuyaqonda uyalazi iqiniso kodwa imicabanga enjalo yayifika futhi bese kuba ukuthi ke umele ume kwi decision yakho yokuthi mina Jesu ngakhetha ukukulandela ijena ayikapheli mangakafiki kuwe nakwena yes baba kunjengoba nje ichaza okuningi ukuthi kusisaqala nami nje ngisaqala yayingekho nje inhlobo because ayiba khona ama opportunities uthola ukuthi ama family members yasofferisha uthayibu buyela esikoleni kuba ukuthi nje ngihappy nje ngala ngikhona ngidele wonke ngizwela ukuthula ngizwela ijoy so ke kwakuba kanjalo eqaleni iminyaka nje asiqaleni kakhulu but sikuthema sikhulu yaba khona leyo mcabanga ukuthi ish yazi ukuba umuntu ngempela waqeda yazi ukuba umuntu waqhubeka ne world system mhlawumbe umuntu wasebenza because bakhona nabanye esasinabo uthola ukuthi babe discouraged babuyela emuva siyakusho nalokho bakhona saqala nabo baba discouraged ngenxa yezimpi zohamba ngoba uhambo lokukhola likaze labalula kodwa uNkulunkulu yathwalana so ke beyifika ziyayifika ikhathi njalo ube tested uzizwe nawe ukuthi yazi nami ngiyacabanga ngempela ukuthi mangabe esikoleni kodwa bese kusiza izwi likaNkulunkulu ngikhumbula nje ngelanga ngaze ngithanda uNkulunkulu ngabuyela nesikoleni kwaba ukuthi uNkulunkulu uyazambula it's either khuma ngomoya ingcwele wakhe noma khulume ngezwi lakhe noma khulume ngomuntu othile ukuthi no uNkulunkulu naye impela kubizela ukuthi uyiphile this is the right thing to do so ke sizwa yizwi okuyilona elisigxilisayo ukuthi na into uNkulunkulu akayifunayo futhi akusithi sodwa wonke umuntu ofuna ukulungela uhlwithu wonke umuntu ofuna ukulungela ubuya kaJesu kulesi sikhathi simele ukuthi sizidele simele ukuthi siphume kokwezwe okay yes baba since naphuma ke nenzani manje like since naphuma nayichuza lendlela le then yini nenzayo till today okay before sifike lapho mhlawumbe ngifuna ukuveza mina yes indaba yama persecutions ukuthi kulolu hambo abamakhulu ama persecutions especially kumina ekhaya abangaqondi abangakholwa sengenzela ukuthi noyibuzayo ukuthi nje kwavele nje kwabalula kanjalo akubangalula inhlobo kwaba nama persecutions amakhulu ngalendlela yokuthi ngiyakhumbula sengihlala nabazalwane njengoba bengishilo ukuthi ngigcine ngisho ukuthi ngahlala nabazalwane so kwenzeka ngithi ngiyovakasha ekhaya ngihamba nabazalwane ukuthi ngiyobakhombisa nje ukuthi ngiyaphila ngiright bangakhathazeki babone nje ukuthi akukho konakele so sathi masihamba nabazalwane sifike ekhaya ukufika kwami nje bangibuza ukuthi usubuye ekhaya so ngase ngisho ukuthi cha ngibuye ekhaya ngizonibona ngenzela ukuthi nazi ukuthi la ngikhona ngiright ngikhulekile nikhululeke hayi ke kanti ngalokho ke kwasuka impi enkulu yokuthi njengamanje ke abasafuni ngihambe ekhaya and ngangazi ukuthi vele mangihambi la ekhaya vele ngizocindezela ukuthi ngigcine ngibuyele esikoleni so kwaba nempi nje yokuthi nje even imoto engangihamba ngayo kwathiwa nje ayizukusuka le moto wena usathi uhamba nabo yes uyasala la ekhaya kwaphuma istradi sonke bathatha amatshe ugogo wami nje vutha bhe eshukushaba abazalwane bathuka kwayimpi nje umama ekhale hayizi istradi sonke kubhlungu kwakubhlungu nakimi ukuthi ngizwisa uma wami ubhlungu but kwakumkhuleko wami ukuthi inkosi ngelinye ilanga lobu bhlungu abuzwayo uma engathi ungaphenduka injabulo noma engaqondi njengamanje ngoba nami ngumuntu abanye abantu babethatha ngazi ukuthi sineyinhliziyo ezimbi awumcabangeli uma wakho kuningi and kwakuzwela lokho enyameni but mawondlwa umoya malithizwi asihambe ngomoya singahambi ngenyama inyama ayikufuna okwayo yazi ukuthi uma wami ngiyamthanda ungikhulisile ngiyafisa ukumenzela okuhle nami futhi ngangifisa yonke leyo nto inyama but umoya naye futhi ufuna okwaphezulu ufuna ukufeza icebo likaNkuluNkulu ufuna ukwenza intando kaNkuluNkulu
uNkulunkulu bese kuya ngokuthi kuphasa ini. So uNkulunkulu wayesipha ke wayengipha ke leso sibindi leso nalawo mandla lawo. So ngakwazi ukuthi ngiphunyuke nalapho ngiphunyuke mangiphunyuka kwangasikho kuphela kwezimpi zaqhubeka izimpi. Kwakhona nomunye umzalwane odela konke nje beshilo sikhona esihambile nabendleleni abanye ngenxa yezimpi basala. So lo mzalwane naye wathatha i-decision yokuthi udela konke waye ngowakhona eGlencoe naye. So ngokuthatha kwakhe i-decision yavutha kakhulu impi. Uma wakhe kwayivutha kakhulu yavutha kakhulu impi waze wanikeza nomama amandla ukuthi kuliweke manje kuliwa nalento. Lento eyaze yazamazamisa umphakathi wonke waseGlencoe esithembile. Wanyakaza umphakathi kwabizwa ilona kwahlelwa ama departments kwayiwe washibangwa ayohlaselwa kuthiwa kuthunjwe ingane sekuphuma kuhamanga ke manje kuthiwa siyandiza kushiwo zonke izinto nje malithi izwini nibusiswe emabenthuka besho konke okubi ngani beniqambela amanga jabulani nithokoze uthi umfundisi unamadimoni uzivalele shuthi usibambile kwakuningi okushiwoyo uMatthew 10:24 so kwaba nento enjalo kwaba nama-rumors amanga abantu bamfuna lo mfundisi oyenze njeni ingane ondizisa ingane kwanda oyekisa ingane isikole lo mfundisi onamadimoni kakhulu nje kwakwamadimoni phambili so kwaze kwagcina ehlelwa ke kwakhishwa ama-taxi kwayohlaselwa lapha eWashbank kuthema kuyohlaselwa enkonzweni lapha esihleli khona kwayohlaselwa khona kwakhulunywa nomfundisi sathathwa ngenkani swasibuyele emakhaya sathathwa sayiswe police station masifike police station bavula icase abazali and icase kwaba ngazothi umfundisi usithumbile into ekanjalo kwasho ukuthi ke makulandelelwa icase acacisa ukuthi nje cha umfundisi enza ngalutho thina sithatha isinqumo sachaza udaba la ngaphasa ke icala lelo sibizelwe ama psychologists sathathwa ke ngenkani sayiswe emakhaya ngabuyiselwe ekhaya mase ngibuyiselwe ekhaya ngaqhubeka ngathandaza ngoba ngangazi ukuthi le decision engiyithathayo ngizozimela ngoba akekho ongiphoqile ngoba ngaze ngayihlolisisa ukuthi kusasa mangathi ubaba usibi uyashintsha uthi chabazane kwakwenzeka iphutha ngizothini ngifuna ukuyihlola le decision ngiyithatha ngayiphi motive ngafika la khona ngithi lento ekhulunywa ngiyayizwa and ngiconvinced kuyo ngithi ngisho ngakuthiwa kusasa umfundisi uthi uyashintsha mina ngizokushintsha so kwangisiza lokho kwangimisa ngoba ngiyakhumbula nje seqala ama persecutions ngamtshela kwayini baba usibiya sese police station ngasa hayi baba usibiya khuleka sekuyisikhathi manje sokuthi kubonakala ukuthi umuntu uzwe kanjani wamkela kanjani so ngahamba ngaya ngedwe ekhaya ke sengiyoyilwa ngedwe iBethel ngoba nakhona iWashbank besho sisasifunda ama teachings sishumayela senza konke nje uNkulunkulu esiqeqeshe esitrainer ngayo indlela so masise sengifikile ekhaya babe ngasafuni ngiyenkonzweni befuna ukungivalela bengiphoqa ukuthi ngesikoleni ngisho ukuthi esikoleni angiyi ngithi nje mangiphuma ngiya kugogo lo bese ngimchazile ukuthi yena engase ngijwayele ukuthi ngekhaya lakhe ngilandwe kuthiwa naye bamhlasela base besho ngisho uyishisa indlu yakhe kuthiwa wena gogo lo ufaka ingane lo moya nakhona uNkulunkulu kaveza amandla akhe sithandaze uNkulunkulu esilwela izimpi so kwazi wafika la khona ke nje impela ngahlaselwa ke ukuthi kumele ngibuyele esikoleni ngikhumbula uma wengitshela ukuthi angigqoke uniform kuzobe kune meeting ehall kuthiwa sifike sigqoka ama uniform ngamtshela ukuthi mina ngeke ngikwazi ukufika ngigqoke uniform ngoba ngiyazi ukuthi esikoleni angizukubuyela so kwasuka impilo lapho kwafika okhansela kwagcwala endlini ngashaywa ngikhumbula kahle nje ugogo wayengishaya ngemvu bethi kusasa uye esikoleni ngithi chabo angishaya athi kusasa esikoleni so ngabizelwa ke nje kwagcwala ekhaya kwangibizelwe ngishinyanga kuthiwa izongikhulekela ingikhipha amadimoni so kwagcwala yangikhulekela inyanga kwangenzeka lutho wathi sengibuza lo mama baba beyithemba ukuthi kusasa uya esikoleni ngathi cha bathi hawu linenkani idimoni ngoba beyithi idimoni so ngomusa uNkulunkulu wasebenza ngenye incegu iyayilandiwe nayo kuthiwa izokhuleka phela ngoba nabazalwane babeza bezokhuleka nje kuthi umoya wethu kuzogcina ukweduka kwaphuma ngishe kumaphephandaba indaba yethu yasabala lapho mangisho emaphephandabeni khumbula nje uma wazi wathi usuyajabula usuyicelebrate so kwafika la khona ke wathi umfundisi kuze bayeke ngisho ukungishaya washo ukuthi lempi esibhekene nakusiyona impi
yenyama impika moya. Yeah. So manje imshaya nenza yonke into angekusize lokho. Yes. Thina kwethu ukuthi sithandaze. Oh, yes. Wasethi ke mangithi nawe uthi uyakholwa uyathandaza ngathi mina yebo. Wathi uyayazi indaba yaba prophet bakaBhali no Elijah ngathi mina yebo. Wasethi ke khuleka kuNkulunkulu wakho nami ngizokhuleka kuNkulunkulu wami sizobona uNkulunkulu ozophendula. Wasetshela abazali ukuthi asikhulekeni impika moya le asibambene negazi nenyama sizombona uNkulunkulu ophendula wathi lengane izobuyela esikoleni ngenhliziyo ngasho ukuthi hayi angizokubuyela esikoleni so ngahlala ke sho ukuthi basebenzisa isystem yokuthi nje abangivalele kuze nje ngibone ukuthi ayikho lento yes sahlala kumenyezelwe ngisho emphakathini imbhobhe show ukuthi imphakathi uzani sizolwa nalo moya ongenile enganeni kwabizwa abafundisi baqhamuka koThekwini sizothandaza kuthiwa kuzokhulekelwa lo moya lo so makusibizwe ke ehall sifike nababo sibuyabizwe sifike masifika nakhona ehall uNkulunkulu ayisebenzele bathi bazokhipha thina amadimoni lona ozoshumayela vela mbamba uNkulunkulu ashumayela afakazele yona lento esikhulumayo athi ubona ingelosi azayisho lena ethi angiyazi lento engikhulumayo uNkulunkulu asisebenze sinathi sithokoza athi singama ambassadors ezulu simele kumele umbuso wasezulwini achaza uNkulunkulu as encourage ngaye kuqede lapho laba kuthiwa kuzokhishwa thina amadimoni sekuphuma bona amadimoni so ngiyakhumbula nje nomfundisi wasekumele sekuthiwa akazosikhulekela wathi mayithu uyathandaza ngoba umuntu kamoya weza ukuthi lento engithandaza ayikho wamthulisa umfundisi wathi I think I got the wrong information wafuna ukuhlala nathi phansi ezwe kahle okay into ayisho nje ngithi mayihlala nathi phansi wathi ngani zami lento lena ayilula ngiyayazi ninokwenu ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu azambule oh yes so nalabo sambona uNkulunkulu ke esebenza kanjalo so zabaningi izimpi kwaze kwafika la khona ngoba ngisho sisasibiza ngisho ama psychologist esho ukuthi hayi si brainwashed yonke into avaleleka ke ekhaya lento ayishoka indlela impi yayinkulu ngakhona ngaze ngacabanga ngisho ukubuyela ngibuka ukuthi shuthi ngizophila lempilo yokuhlala kanje kuze kube nini bathi uNkulunkulu wangenelela ke lapho babona ukuthi cha ngimile esinqumeni sami angiyakazi angishintshe indawo base ke wathuma ngicela nje ungihambele ngaphinda ke futhi lapho ngahamba ngohlala nabazalwane saqhubeka senza umsebenzi wenkosi kwaze kwafika la khona sebe ngifonela sekwazi ukuthi uma afune ngivakashe ekhaya kwaya ngokuya noma kwakunzima kwabanzima kakhulu uzathi akuzafike la khona igcina amkela khona ngoba naye kakhulu iconcern yakhe ukuthi ingane yami izoba yini yonke into but ngilokho eqhubeka ebona ukuthi nje ngiyaphila uNkulunkulu uyathembeka kwaya ngokuya wazofika la khona esefika la amkela khona kodwa futhi usanda kwamkela kwakungelula ukuthi azikuze kufikela khona amkela khona oh yes ayanizwa fakazi beni bujulile kakhulu and futhi bubalekile omunye umuntu uzozibuza ke vele kuba khona futhi ababuzayo ukuthi niphila kanjani phela like kumele kube ne-income engenayo hayi umbuzo omuhle kakhulu loyo umbuzo esuthola kakhulu esawuthola ngaseqaleni ukuthi niphila kanjani so ke okokuqala lithi izwi likaNkulunkulu olungileyo amaphila ngokholwa maHebheru bese lithi lapha kuMatthew chapter 6 uthe uJesu ningakhathazeki ukuthi nizodlani nizogqokani nizombathani ngoba uNkulunkulu uyazi uyena usinakekela idingo zethu uyazi usimele sidle uyazi usimele sigqoke so ke isaqala nje indaba yokuzidela amavesi lawa isiqinisa kakhulu ukuthi uze athi mayiqhubeka lapha uMatthew 6 athi inyoni zezulu azitshala zihlwanyeli kodwa uNkulunkulu ayinakekela uzathi imbali zezulu ebuhleni bazo azi ubuhle bukaSolomon ibukhazikhaza ayinabo akafike ebuhleni bembali zezulu uNkulunkulu ayinakekela so ke okokuqala nje ukuthi we live by faith ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu so nje siphila ngokukholwa mase siza ke ku practical life ku practical experience ukuthi siphila kanjani at first sisanda kudela konke ngabo 2010 kunemali ubaba Sitswe kade sebenza uhulumeni kunemali kade iphume nayo so ke yayisiza ukusinakekela idingo zethu then okwesibili kwakunabazalwane ngaleso sikhathi ababekade besasebenza bazi ukuthi lokhu uNkulunkulu
akukhulumayo kunjalo futhi nabo bazi ukuthi bazogcina bedela konke bazogcina bephuma ku system. So ke sasihlala ndawonye ke imishini nababesuke besasebenza nabasebeyekile ukusebenza sihlala ndawonye sahlala imishini kaShibhanga. So ke kwakube imali ubaba yinayo ngaleso sikhathi bese kuba imali abazalwane babenikela ngayo laba besuke besasebenza ngaleso sikhathi. Yes kwase ukuthi ke makhamba isikhathi ke hamba phela imali ubaba kade iphuma emsebenzini. Then ke lapho kwaqala khona ukuthi siphile ngefaith practically ukuthemba uNkulunkulu. Ngiyakhumbula sisahlala khona emishini kwaba nomzalwane nje owa-offerisha sasengama teenagers ngaleso sikhathi. Wathi nje ama teenagers ngizonakekela idingo zenu zama cosmetics. Uma ngidinga nje ama cosmetics niyangifonela masingafonanga kube yini usibuzayo. So ke for months mhlamba ngazoma kwaphela nonyaka enze njalo umalume. Kwabazana bawu2 ababenza lo msebenzi kodwa kakhulu ilo yedwa. Kwathi noma ke sesihambile cause sabe sesisuka ke emishini ngenxa ye persecution sabe sesisuka emishini kaShibhanga then seseendaweni ehlukene. So kwathi noma sesisukile waqhubeka lo mzalwane nalento enjengaleyo. So ke okwesibili ke into esiphila ngayo ukuthi izwi likaNkulunkulu kunento eshiwo uthi uPaul encwadini yabaseThesalonika athi umuntu mayengasebenza ngadli bake basikhothele lo verse bazi ngoba nisebenzi lithe iBhayibheli ongasebenza ngadli lisho njalo impela lithi nje ongasebenza ngadli alishongo ukuthi ongaqashiwe kahulumeni angadli lithe ongasebenzi angadli. So ke sikhuthazwa izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukusebenza ngezandla zethu. For example uPaul wayumshumayeli wayedele konke uPaul wadela konke kwezwe wayeshumayela umsebenzi kaNkulunkulu full time aphinde futhi ethonga amatende uPaul. Nabanye abafundi bakaJesu bakhona abawuthi ababesebenza umsebenzi kaNkulunkulu bese beba nama skills abawenzayo. So ke into esiyenzayo ke uma ngabe sidele konke siphila ngama skills sinama skills. Abanye bakhuthalela ukulima ifarming ukulima nje. Sikhonze kakhulu ukudla okulinyiwe kunento ejwayele ukushiwo ubaba usibiye ubaba kujwayele ukuthi ukudla okuseyitolo kuthakathiwe processed foods njengoba sasazi. Sizokhumbula sisafunda ezikoleni zakulelizwe sasifunda ku technology ngazi noma sakhona lo subject engane enza namhlanje but kwakufunda subject ye technology lapho kwakufunda nge food processing ukuthi ukudla makufakwa kanjani ama chemicals ku process. So ke ujwayele ukuthi kubaba ukudla kwanamhlanje kuthakathiwe asikhuthalele ukudla esikhiqiza thina noma sisakuthenga lokho kuseyitolo kodwa akwande lokho esikhiqizela thina. So ke siyalima nje okokuqala siyalima senza iorganic farming futhi asisebenzisa ama chemicals umanyolo usebenzisa senze organic farming sebenzisa ikhuthaza lezi ezinatural umquba okunatural. So ke siyalima then masilima silimela ukuthi sidle thina mase sidlele thina futhi siphinde sidayise mase sidayisile sithola imali yokuthenga lokho esingakhona ukuthi sikulime. So ke sisebenza ngama skills. Abanye bethu bayathunga kunomsebenzi esiwenza okuthiwa ucrochet icathulo sithunga icathulo bayazi abanye sithunga icathulo sicrochet bese siyidayisa. So ke bese sithola imali. So uma ngabe kufanele nje senze umsebenzi kaNkulunkulu mhlambe sigibele senza lokho mase sinesidingo into esidinga uyithenga siyadayisa siyathunga icathulo siqale from scratch icathulo nje then ke bese siyidayisa. So ke sisebenza ngama skills. Siphila by faith sisebenza ngama skills. So ke kunendlela ezisezweni likaNkulunkulu ze provision eziningi. Sometimes makunesidingo esithile uthola ukuthi nje uNkulunkulu uzothinta umzalwane othile ukuthi kube ukuthi wenza into ethile. So ke kodwa kakhulu njengoba ngisho ukuthi si uNkulunkulu abeka lento ukuthi singabe abantu abajwayele abadependa kubantu. So ke even thola ukuthi fanele sigibele sokuzenza kaNkulunkulu siyadayisela thina sisave imali makufanele kube khona la siyakhona and then bese senza umsebenzi kaNkulunkulu. Makunesidingo kodwa uNkulunkulu aphinda thinta abanye abantu ukuthi no mhlamba ayibazalwane igibelana hayi kanje. So ke siphila ngokukholwa siphila ngama skills. Ayigezwakala. Yebo. Izandla zikhona and izandla zomzalwane zibusisiwe. Yebo. Whatever ithinta ngezandla zakho iyabusiswa kunjalo baba. Yeah, ngizama ukukhumbula futhi nama questions abazalwane. I think okuyiwona abemakhulu abebefisa ukwazi ngani ukuthi nahamba nagcina kuphi esikoleni khona manje nenzani niphila futhi kanjani and konke lokho nikuvezile nenhlupheko njengoba nisho nje ama persecutions ukuthi ubunzima and nakho kodwa nikwazile nisabekezelile up to so far and mina
hayi ngisho ngithi uma ngabe nikwaze ukubekezela kuze kufikele lilanga yes kusho ukuthi nobekezela nizinhlangano kuze kubuye uJesu ngoba I think isekulula than before Yes. before bekunzima yeah kodwa manje sekuba kuya ngokuya ngokuya kubalula futhi nani niyakhula yebo kunjalo baya nabantu bejwayela ukuthi khona uhlobo olunjena nje emhlabeni yes and enye into kunabantu futhi abandayo aba kune question ubaba kade ebuzile ukuthi manje senzani sisenza umsebenzi kaNkuluNkulu bese senza ukuyisebenza so ke ngikhumbula nje kunesizini lasanda kudela konke khona sahlala nje for years uNkulunkulu nje sifundise siqeqesha kwaba khona isikhathi la khona eseqala isithuma ngoba umuntu mayenza umfundi kaJesu ubese bayisebenzisa inkosi akayeki nje kweza ukuthi ahlale nje kodwa umuntu bayisebenzisa inkosi so ngikhumbula siqala ukuthunywa sakhishwa on a mission sinomzalwane sinoxolo wathi uNkulunkulu asihambe siyofakaza emabandleni khuluma uNkulunkulu uNkulunkulu ekhuluma nathi yebo wakhuluma kimi wakhuluma nakuye ukuthi njengoba kwenzeka encwadini ezenze ukuthi ngihlukanisele uBarnaba noSaul noPaul sorry emsebenzini ngibabekele wona so ke wambula kithi saxoxa kubadala kwavunyelwana lapho ke saqala sahamba indawo ehlukene sifakaza ngempilo yokukholwa ngempilo nje obungcwele ngoba into ayibekeke ngaleso sikhathi ukuthi ake sifakaze impilo obungcwele cause njengamanje abezalwane isikhathi esiningi umuntu uyakholwa kodwa izono zonke uyahleba uyantshontsha uqamba amanga emsebenzini athi ungena athuseke phengekho la ekhona amanga nje kwisiku-world system maningi antshontsha athi utshontshela uhulumeni ngitshontsha izinto zasema office isono nje so uNkulunkulu wayesithumela ukuthi asambe sofakaza ngobungcwele ukuhlukana nesono ukujola inkanuko abantu bajole babuyele bawo emapulpit bayohlabelela benze konke badaka utshwala baqhubeke bese bezimsebenzi kaNkulunkulu so uNkulunkulu esimuthi asiyofakazela ubungcwele ukuthi umuntu uyahlukana nesono sihlukana kanjani nesono siqale nje esonweni ngoba uthola ukuthi umuntu uzona ukuthi sikhulume whole system bese eyikhohlwa nale ukuthi ubungcwele siqala lapha nje hlukane nesono abanye bayantshontsha sishilo bayantshontsha abanye bagrida baneliswa mabenganeliswa baze benza izikweletu uNkulunkulu akayithanda izikweletu so ke zonke lezo zinto ngo2018 uNkulunkulu esithumela sahambe sothula nje ufakazi so ke sasihamba indawo ehlukene amabandla ahlukene sihambisa umsebenzi kaNkulunkulu so ke njengamanje njengoba sidele konke asi available ukuthi uNkulunkulu okhafuna sikwenze sikwenze mayethe futhi ngaleso sikhathi asihlale phansi ngoba sihlala ekhaya abazalwane ekhaya abafundi baka Jesu mission so ke mayethe uNkulunkulu ake sihlale njengoba ifu lalisi maliphuma kubantwana bakaIsrael malinyakaza bahalilandele malima beme so ke mayethe ake sihlale futhi sihlale mayese futhi siphuma nokwenza ukuthi sizitsha ezi available for umsebenzi kaNkulunkulu so ke senza umsebenzi kaNkulunkulu bese kuba kuyisebenza siphinde futhi njengoba sihlala ekhaya abazalwane emission kube uhost abazalwane kube ibona basuka labo eindaweni ezihlukene beze lapho sikhona so ke ilokho esikwenzayo lapho esifika khona silethe ivangeli sisebenza umsebenzi kaNkulunkulu siphinde sishumayela ngemisebenzi yasekhaya senze nemisebenzi yezandla ivangeli libalance kungabe ukuthi nje umuntu ufunda iBhayibheli kusukela ekseni kuze kushona ilanga thola ukuthi umuntu akayigeza izitsha akayiclean endlini akawashi ingubo zokulala ivila alala kuze kushaya 1 alala kuze kushaya 12 futhi ufunda iBhayibheli so ke ifanele impilo yakho ibalance mali sibe sibonelo ngenkambo ngenhlanzeko so ke ibizwe kaNkulunkulu sifundiswa lokho so ke kufundiswa lokho enye into eyenza ukuthola ukuthi umuntu uzofika njengomzalwane nje usiswami ngapha wafika njengengane yaselokishini engazazi izinto eziningi njengo igeja vele engalazi ukuthi kunokubanjwa kanjani nje kwageja so ke ukubasa umlilo so ke umuntu ufundiswa yonke into ngoba okunye sisuke sikudingela noma sisikudingela ukuthi mawusuphumile ngaphandle uthola ukuthi uzofika ufika endaweni esemakhaya unlike this time around njengamanje nje basifikile sifikele kumzalwane esensini sabona uNkulunkulu ngalomzalwane kodwa ngesimusho sesingamusho ka camera so ke sazane nomzalwane sifikele la esensini sometimes uthola uzofikele edrobheni sometimes uzofikele endaweni esemakhaya uNkulunkulu okuthumele nje emakhaya mawufika emakhaya uzofika kubasa umlilo manje wazi ukuthi mawubasa umlilo wenza njani so ke umuntu akafundiswa iBhayibheli kuphela ufundiswa even ukuphila einhlobo egabene ezihlukene zokuphila yes njengomzalwane nje usiyakwazi ukuthi umlilo basa kanjani wagcina efunda ukuthi umlilo basa kanjani wafunda ukuthi igeja libanjwa kanjani so ke akufundwa kuphela iBhayibheli kufundwa impilo ama skills nje bese kufunda nama talente ama skills nje ahlukene ukuthi umuntu nje akwazi ukuthi aphile yes hey hayi ya
ngasho nje ngithi kubabukeli uma ngabe ukuthi kukhona ama questions onawo qhubeka ubhale lapho kuma comments mhlambe khona vele kuyosala ngoba kuningi ngiyazi abantu abaningi kuningi nje abafuna ukukubuza but ke solokho sikuphendula kancane kancane ngiyabonga kakhulu ngobufakazi benu buhle kakhulu ngithanda nangendlela enirepresenta ngayo umbuso ngokugqoka ya njengoba nginitshelile nje ngathi nginibone niza le ngathi yabona kubo bonke laba bantu yabona laba bawu3 khona omunye abazalwane ungale kwecamera laba bawu3 yilabo engizohlangana nabo kanti vele kunjalo hayi cha ngibonga nje lokho ukukhomba ukuthi even nangokugqoka kugqoka ngalendlela kahle kahle embusweni kodwa ke ngiyazi kubantu kuba sengazathi le gang sasencane kodwa manje sifuna ukuguga nje sesincane nakho konke lokho but engikuthanda ukuthi akekho niphushayo futhi ni happy futhi niyakujabulela ukusebenzela inkosi amen eish akukho kudlula lokho I think futhi lento enisherayo akusikhona ukuthi niyayiphusha ebantwini kuphela ni share testimony yenu ozwayo uzoyidecide yebo kunjalo yebo ngoba isiphoqwa umuntu kunjalo uthanda ukuza hayi asivaleni amazokugcina nje amazokugcina okokuqala siyambonga uNkulunkulu baba ukuthi ube nathi la e-studio siyambonga uNkulunkulu esingakugcizelela nje ukuthi isikhathi lesi sokulungiswa kwebandla likaNkulunkulu so ke uNkulunkulu uyasilungisa kodwa into iba isinqumo somuntu njengoba nje silokho sigcizelela ukuthi akekho ophoqwayo uma ngabe umuntu ezothatha uhambo uyalungisa kube nama preparations njengoba besiza nje la eSentin njengoba besiza la iSoweto sorry sibe nama preparations ukuthi size la sivuke ekseni siyalungisa ukuthi size la kanjalo lo muntu mhlambe ezogibela iflight ayephesheya uyakulungiselela lungisa ivisa and stuff kanjalo nje ibandla lizohlwithwa uJesu ezobuya ama preparations konke sikubonayo ama preparations ukuthi silungele ukuhamba so ke kune move nje uNkulunkulu akayenza ebandleni lakhe emhlabeni wonke njengoba ngishilo ukuthi akusithi sodwa last week kade sihlangane nabazalwane uNkulunkulu akayimbulele kubo exactly lempilo esiphilayo kade sikubona siyoqinisana ngezwi likaNkulunkulu so ke endaweni ekuthiwa ikaceza so uNkulunkulu uzambule kubo wababiza nje babizile kwi40 day fast kanti uNkulunkulu uzokhuluma nabo so ke baqala bathatha ama decisions and siphila impilo efanayo kodwa bebengazi nami ukuthi khona abanye babengazi khona abantu abanjengathi so ke isikhathi lesi sama preparations uNkulunkulu uyisebenzisela abantu bakhe uyikhulumela nabantu bakhe uyilungiselela ibandla lakhe lilungela uhlwitho intshumayelo le amen yazi iphelele sesinoxola amen cha nami ngizocela nje uqala ukuthi ngibonge kakhulu siyabonga kakhulu baba uNkulunkulu omsebenzisile uvula uhlelo likanjena siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu akubusise mina amagama okugcina engingaba nawo yilo lelizwe engike ngalishare ukuthi indlela inkulu andibaningi abangena khona kodwa isango lomncingo lithizwa abaningi bayafuna ungena kodwa bayahluleka yini yenza sehluleke imnako yalokho ukuphila so lithizwe kaNkulunkulu kokusiza ngani ukuzuza izwe lonke bese ulahlekelwa ukuphila okuphakade so nje ngingasho kanjalo nje amazwi amokugcina ukuthi impela uJesu uyabuya isikhathi siphelile yonke into iyasho konke okwezwe kuzosala kodwa bazolungela uhlwitho abayilungiselele nje beseshilo seswami amen amen yazi njengoba nje uthi wena ubonga mina ngiyacabanga mina ukuthi ngibonga uNkulunkulu because mina ngini understanda kahle ngiyanizwa nje nobaba usibiya futhi ngamuzwa nje kahle ukuthi nje kuphela kwakuse yazi nalawo ma questions lawo ngawushiya mina umsebenzi emini kwabhanje obakusemini nje Jesus ngavele nje ngashiya nje ngavele ngahamba ngathi la angisabelongi la konto kaNkulunkulu kumele ngiyoyenza so ngiyan-understanda nje kahle ukukhuluma kuthina ngendlela ezahlukene but nakuwena ke mbukele ekhaya uma ngaba ukakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho uzoyizwa le ndaba ngeke iziyenze sense up until uzukholwe kuJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho kanjalo futhi nomuntu nje sekholwa ke uma ngabe kuukuthi vele
busy awunasikhathi sikaNkuluNkulu still ngeke yenze sense into ezokwenza ukuthi ingayenzi sense ukuthi ubusy apha until uzuzwe ufune ube nesikhathi sikaNkuluNkulu uhlale uyikhulekele le ndaba uphinde nje kwawena uzikhulekele nje ukuthi baba akungirevealele mina ngizeleni emhlabeni then izoqala yonke lento bese iyenza sense kuwena but ke nami bese ngivala asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya amen Amen.